la wathi mina ngavula iroom lakuqala manje ngivula iroom lakuqala ngathola kunabantu kodwa abantu labo yababona ngathi yebo kodwa bayaphila emhlabeni kodwa bavalelwe la ngazibuza ukuthi kanjani kwenzeka kanjani ukuthi umuntu aphile emhlabeni ephinde evalelwe la kodwa bayaphila emhlabeni kodwa bavalelwe la laba bantu bangabafazi emhlabeni abashadanga emhlabeni abayendanga kodwa banabafazi abayispirit bangabafazi bona abayeni babo amadoda wabo ayispirit kusho wawubona umama ngangibona umama kusho ukuthi banama spiritual husband abababoni abashadanga banama spiritual husband so uNkulunkulu wangiyekisa lokho yes wathi ungasaphindi uqhini kodwa emva kwezwi lelo ngaphinda futhi ngoba phela ukuphenduka kunzima ukuphenduka kufuna isinqumo uthatha isinqumo. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Ngiphinde ngibingelele abangcwele bonke kwindawo zonke ngegama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngibonge nje ukuthi nithuze le channel. Ngibonge nje ukuthi ni comment, ngibonga ama subscribers, ngibonga abalike abasharayo lama messages. Ngiyakukhuthaza kakhulu lokho. Ungathi mawusuzwile usizakale wedwa. Please ngiyacela nje ukuthi usharele nabanye nje. Khona nawo zoba winner nje just ngokuthi wena nje uyawashare lama message lawa. Ngiphinde ngibonge nje nakubo bonke ama member abasizayo financially. uNkulunkulu anibusise nonke enikwenzayo nje nenzo kuningi okuhlukene ngendlela ezahlukene but uNkulunkulu yakunothisa konke lokho. Ngingamoshika isikhathi namhlanje futhi olunye usuku olumnandi kubabukeli. Usuku nje lomnandi kuthina ngiyazi khona futhi uvuyani cishe ngathi uvuyiswa ukhona sisivuyani Dube othanda ukubizwa ngokuthi uMadube. Ngiyazi abantu abaningi bamthanda kakhulu and namhlanje futhi sinaye siyabonga kakhulu nje Madube ngivele ngikubize kanjalo nami. Siyabonga kakhulu ukuthi ukhona namhlanje uzosibusisa ngezwi lokhu uNkulunkulu akuphathise khona. Phatha ke sibingelele. Ngiyabingelela kuzo zonke indawo la kufinyelela khona izwi leKota 2 Media abalaleli nababukeli bonke. Ngiyabonga njalo ukuthi nesilandele nesikhuthaza ukuthi siqhubeke ngalento esiyenzayo silokhu siletha izwi kungekho kusha kodwa kuyizwi lona lelo esihlele ngalo sihlangene ngalo nani elilithokozelayo. Siyabonga kakhulu balandeli nababukeli beKota 2 Media. Sicela futhi ukuthi ni share uJesu uzolibusisa ngoba lokho akuqondananga nani kuphela kodwa nomhlaba wonke. Ningashare nabakhonzayo kuphela o abasezinkingeni kuphela o abahambelana nalezo zimo esisuke sikhuluma ngazo kuphela kodwa noma ubani ozwa ukuthi umsherele siyacela ukuthi uyidlulise le message. Ngibonge njalo futhi kubalandeli beKota 2 Media ngoba kula maviki adlulileyo ngilethe ubufakazi lana bengiza ngena iBhayibheli kodwa namhlanje ukhona ngibusisile ngalo iBhayibheli elibuya kuye uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu ngalokho ngoba uvumile ukuthi abe yisandla sikaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu angeke ehle ezulwini ezothi vuyi nanti iBhayibheli. Kodwa lina ngokumamela uNkulunkulu nimvumela ekhuluma enhlizweni zenu ukhona ezihluphileyo wathi no ithi ngisize ngeBhayibheli nambe ngikuhlelile khona ukuthi ngoba sengisebenza kanje weekend le engiyakhona kuyo ngizohamba neBhayibheli kodwa kuNkulunkulu wakuhlela naye ngeyakhe indlela ukuthi ngizothumela enye yezingilosi ihambe yombusisa ngeBhayibheli ngoba uthi ningenisa izingilosi ningazi ngoba izingilosi zikhona zingabantu. Ngiyabonga kakhulu balaleli beKota 2 Media nababukeli abalandeli bathandi bayo siyabonga kakhulu. Amen. Hayi ngiyakubongela nami ngeBhayibheli lakhe elisha. Amen. Kushuthi namhlanje sozwe indaba ezintsha. Yonke into nje izoba yintsha. Konke nje ngithatha la amaphethe phelele Nkosi yami. Bengisaba nokungena uGenesis ngoba ku-struggle amaphepha yaphuma kwenzeka yonke inkinga le. Amen. Hayi no siyabonga kakhulu. Asivele singene endabeni yanamhlanje.
Ithini imessage yanamhlanje since uneBhayibheli elisha nendaba ezintsha? Amen. Zona zintsha ngoba Yes. bengithembisile kuba bukele nabathandi beKota to Media ukuthi sizokhuluma ngendaba yokuhamba ngobungcwele. Kodwa Yes. ngenxa yabantu abaningi abangithintileyo kakhulu phakathi neviki becela ukuthi bacela ngibakhulumele ngendaba yokugqoka, bacela nje sikhulume sishumayele ngendaba yokugqoka ngoba abaqonda ukuthi bagqoke kanjani. Behamba emhlabeni bagqoka kanjani bese enkonzweni, ukuhamba kwabo nje kokugqoka bafisa ukuthi bebekwazi kepha bakwazi. So ngiyacabanga ukuthi siqale lapho nje. Okay. Sizoqala lapho Hayi. sizocela ukuthi sifunde incwadi wabase Efeso 5 la esizoqala khona. Efeso 5 ngizofunda. Alright. Inhloko yombhalo ithi uPaul uxwayisa ngemisebenzi yobumnyama. Ivesi lakuqala elithi ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. Nihambe ethandweni njengalokho uKristu wanithanda wazinikela ngenxa yethu abe ngumnikelo nomhlatshelo abe yiphunga elimnandi kuNkulunkulu kepha ubufebe nakho konke ukungcola noma isangabe makungaphathwa nangegama phakathi kwenu ngokuba kufanele abangcwele. Yes. Ku4 ithi nehlazo nokubheda nokulawula okuyizinto ezingafanele kepha kunalokho makube ngikubonga. Ngokuba yazini lokho, ngicela nimamele kahle uverse 5. Uthi ngokuba yazini lokho nikuqonde ukuthi akukho sifebe noma ongcolileyo noma onesangabe ongokhonza izithombe onefa embusweni kaKristu noNkulunkulu. Akekho oyisifebe noma ongcolileyo onefa embusweni kaNkulunkulu. Kungenxa ukuthi ngesinye isikhathi zikhona izinto ezilotshiwe eBhayibhelini, imiyalo eyishumi neminye imiyalo, miningi imiyalo. Kukhona okuyisono esaziyo ukuthi kuyisono. Bese kuba khona ukungcola esaziyo ukuthi uyangcola. Ukungcola kuyenzeka ukuthi kungabi yisono kodwa ubungcolile. Kodwa kuthiwa njalo ongcolileyo naye akangeni embusweni kaNkulunkulu. Oh yes. Bese kuba khona futhi abayisinengiso phambi kaNkulunkulu. Nabo abayisinengiso bayangena ngaphansi kokungcola. Ukuthi akuone kodwa uyisinengiso mubi phambi kaNkulunkulu. Into eyisinengiso into enyanyekayo phambi kaNkulunkulu. Yeah. Into engekho nhle nje. Into eyisinengiso. So phambi kaNkulunkulu ayikho right, ayikwazi ukungena ezulwini ngoba izulu lingcwele. Yes. noNkulunkulu futhi ungcwele, ngihlala ngikusho lokho. Akungeni into engcolileyo ezulwini, kungena izinto eziclean ezihlanzekileyo. Yes. Ngizacela futhi bese singena kwenye incwadi ababuza kakhulu ngayo, uDeuteronomy 22. Sizofunda uverse lika 5. Ngichaze nje ngidlule kule ndaba indaba yokungcola ukuthi abantu beunderstand ukuthi nokungcola nako kuyakwenza ukuthi ungangene ezulwini. Noma ukungcola nje kukuningi. La uthola khona nje ukuthi uNkulunkulu akakuthanda ungcolile, lungisa ngenxa ukuthi kushuthi lokho uzophazamiseka. sekubiza ukuthi umuntu ayicheck yena ukuthi unjani. Umuntu uyisearcha yena yedwa. Yebo. Uyazazi umuntu nje uyazazi ukuthi la ngicilile la kufanele ngikulungise. Yebo. Yes. Sizofunda incwadi uDeuteronomy 22. Yes. Ivesi ngelika 5. Nali iBhayibheli yakhuluma lana, inhloko yombhalo ithi ngokusiza. Then uverse 5 ithi owesifazana makangagqoki okwendoda, nendoda mayingembathi ingubo yowesifazana, ngokuba yilona lo okwenzayo lokho uyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho. Yes. Owesifazana makangagqoki okwendoda.
nendoda mayingembathi okwabesifazana. Abesifazana bayembatha, amadoda ayagqoka. Ngiyathemba ukuthi liya-understand ukuthi ukugqoka yini. Abesimame bayembatha. Amadoda ayagqoka. Hey, engathi ungayicacisa le. Yeah. Yebo, from emandulo mawungabheka kuyizikhathi ze-heritage abantu bezigqokele okwesintu. Imvunulo yabantu besifazana ayifani nemvunulo yamadoda. Oh. Nakancane nje ayifani imvunulo yabantu besifazana neyamadoda, ihlukile. Asiyibambeni khona lapha ya ukuthi ihlukile futhi angeke kuze kufane. Noma kungathiwa into yo like impahla zomuntu wesifazana zidesignwe njengezamadoda. Laphana ngusathana otshintsha idesign kuphela. Kodwa nje awukaze kwafana nje isembatho sabo asikaze safana esabafazi nesamadoda. Futhi kufanele si understand abesifazana mabe mbatha usho ukuthi bagqoka izidwaba. Ngithi kudala besigqoka izidwaba. Manje kukhona amaroko nawo bekhona nawo siyawambatha. Nezidwaba futhi ziyambathwa amatshali konke lokho. Yes. Then abesilisa bayagqoka. Into egqokwayo ibhlukwe. Into oyigqokayo ngoyifakayo like oyihlomayo. Ngasho njalo ngesindebele. Njengesigqoko nje ngoba sithi siyagqoka. Bese kuba ibhlukwe nalo uyaligqoka. Mawulithatha ulithi. Ulithatha ulithi nje uyaligqoka but abesifazana ayikho into esigqoka kanje siya mbatha kanje noma iskirt nje sisifaka phezulu siya sembatha kanjalo nje yenziwa njalo. So mawusugqoka bona ukuthi wenza into errong. Nekuthi isinengiso kuNkulunkulu. Awubukeki kahle phambi kaNkulunkulu. Uma usuka uya kuNkulunkulu uthi uyathandaza. Ugqoka ibhlukwe kubona uburongo lapho ukuthi wenza into engekho right phambi kaNkulunkulu. Bese sidlula siya kwenye. Before sidlule nje ukuphazamisa. Yebo. Ngiyazi uthe ukuyithi ngifuna ukuthi izwakale kahle. Khona bazothi hayi sinamabhlukwe mama. Designed for mama. So bukuphi uburongo lapho? Uburongo ukuthi bayagqoka njengamadoda. Yeah. Into yabesifazana zange yafana impahla zabesifazana zange zafana nezamadoda. Ngoba ngishilo nje ukuthi azefani kusukela amandulo. Kungenzeka yes ibhlukwe lidesignwe for ukuthi ligqokwe ngabantu besifazana. Kodwa from ekuqaleni nje ibhlukwe lenzelwa amadoda. Yeah. Okay. La yenzelwa nje amadoda. Cabanga nje mawungathiwa kunesifo la kuyiwe sifeni. Uzobona umahluko wonke umuntu wesifazana uzobe efaki iskate. Ukubonisa ukuthi bagqoka okwesifazana. Abagqoki njengamadoda. Mabe ngathatha yona le dressing abayisebenzisayo mabe yesifeni. Bazohamba kahle phambi kaNkulunkulu. Yazi. Wakhuluma enye into. Kufana noma beyesontweni. Nje especially umuntu ongalijwayelanga isonto. Wazothi manje esontweni ngiwumuntu wesimame ngiyembatha isiketi sami. Yebo. Or iroko lami ngihambe ngesontweni. Inkinga imoshakala uma esefikile esontweni athi hawu mina ngaxeka kangaka neziketi enganje na amabhlukwe ayaqhokwa. Yebo. Kusho ukuthi ma usumningi esontweni ugcina usujwayela. Shuthi noNkulunkulu siyamjwayela kahle kahle. Siliphatha ngeze igama lakhe. Izwi lakhe nje siliphatha ngeze. Ushilo ukuthi masingagqoki okwesilisa kodwa siyakwenza lokho. Nami ngigqokile kakhulu ibhlukwe. Ngaze ngaphenduka ngiphenduka on 2022. Ngaphenduka nje ngokusenhlizweni. Ngezwe ukuthi sengiguqukile ngiyabuyela kuNkulunkulu. Ngabuyela ngempela uNkulunkulu. Ngaba right kodwa amabhlukwe ngiwalahlanga. Kodwa inhliziyo yami bese right. Isimfanele uNkulunkulu kodwa amabhlukwe bengawalahlanga. Kuthe last year beku September last year besibuye emshadweni omunye umngani wami nje ngibiza dadewethu ngoba naye nguMadubi. Okay. Omunye umngani wami kwafika izwi lathi thatha wonke amabhlukwe uwashise. Kuye mngani wakho. Lisho kimi. Okay. Lisho kimi. Lithi sesibuye emshadweni sesiqedile ngento zomshado lathi
thatha wonke amabhlukwe uwashise. Ungawaphi umuntu uwashise. Yeah. Leso sikhathi nami ngiyahamba enkonzweni kodwa nginokuvilapha nje ngizizwe ngingafuni ukuya enkonzweni. Kodwa izwi nanti phela liyakhuluma. Into engiyenza ikushumayela nje kuphela, ngiyashumayela kodwa amabhlukwe ngiyawagqoka bekusenzeka lokho. Into engizama ukuyichaza ukuthi umuntu sometimes uyakhona ukuthi sekholiwe kodwa ebelokho ebambelele entweni ezirong ezingekho right. Kodwa ebesenkonzweni ezitshela ukuthi ngiyakhonza, ngikholiwe, ngenza izinto eziright. Oh yeah. Izwi lathi wathatha washise. Inwele lezi. Yeah. Ngangiqhinile ngaleso sikhathi sesiqhinele ukuya emshadweni ngoba sesingabanye abagidayo lapha emshadweni sincedisa. Yes. Sikhaphile. Wathi inwele lezi uziqhaqe uphinde uzigunde, uzigunde zonke. Uqhaqe lo mqhino uphinde ugundele inwele zakhona zonke. Ukugqoka tshintsha ugqoke njengeledi. Ngathi kanjani? Bengizigqokela kahle nje njengosisi futhi amabhlukwe bengawathandi ngoba noma ngashisa u3 kuphela, bevele u3 futhi bekungama tracksuit nje ayi2 nebhlukwe nje li1. Bekungasento engivamisile ukuwagqoka bengawathandi. Bekungasento yami but bengiwagqoka. Ngahle ngawathatha ngawashisa. Sithe sibuye emshadweni nje ngisasendleleni ngizwe ukuthi akusavumi. Sokufanele ngiyethatha lamabhlukwe ngiwashise. Wangathi ngilinde wona ukuthi ufike udlule. Ngafika ngawathatha ngawashisa, ngithe ngiqeda ukuwashisa ngathola kune load shedding ngibuye ekhaya. Ngathola kune load shedding, ngavela ngasuka same time ngaye saluni ngalinda ugesi waze wabuye. Bangiqhaqha bangigunda iChiscope. Same time. uNkulunkulu mase efuna ukuthi ekusebenzise ekulawule uthi usebenza usungumuntu oright. Ubekutshela indlela yokuthi wenze njani. Oh yeah. Kwasala ke ukugqoka but ukugqoka bengizigqokela nje kahle. Anginayo into emfishane nje eshiya amadolo phandle. Anginayo mina. But kodwa ungagqoki njengosisi. Gqoka njengeledi manje. Ungagqoki njengosisi. Njengosisi, gqoka njengeledi. But okay. Ngaqala ngaleso sikhathi ukuthi ngibheke ezingane zingigqokisa njengosisi ngizigrade ngizibeke esayidini. Ezinjani engathi zigqokisa njengosisi? No, azikho wrong like ziyedlula amadola ama3/4 nje. But kodwa ngizinyuse. Wazibeka eceleni kusho ukuthi wabona uburongo kuzona. No, angibonanga uburongo, bengasafuna ukuthi ngivamise ukuzigqoka. Okay. Yebo. Bese ngifuna ukuthi ngigqoke lezi ezishiwo. Ngathi ngithi ngiyabheka ngathola ukuthi lezi ezobuledi lezi ezishiwo angithi sizigqoka kakhulu masiye sifeni o kunemihlangano. Ezobuledi nje makuhlangena ama family meeting into ezinjengalezo sisigqoka ngaleso sikhathi. Okay. Ngabona ukuthi azikhoningi. Angeke ngikhone ke bese kufanele ukuthi ngigqoke zona zodwa ngisekhaya ngizigqoke noma ngiphuma ngihamba. Ngagcina sengiqhubeka ke sengizigqoka nalezi ezokugqoka njengosisi, ngiphinde futhi ngigqoke nalezi ezobuledi ezinde. Kodwa sesezincane zona kusafanele ukuthi ngizingeze vele ngoba ziyashoda. The way uNkulunkulu athi ngigqoke ngakhona indlela okufanele ngiyenze. Okay. Kusazolunga lapho kusazoqonda. Then uke kwafika isikhathi ngathi manje sengila 2 weeks back ngike ngavakashela elinye ibandla. I think bengimenyiwe lapho. Ngenye imember yasebandleni yathi ngibonela icela ukuthi ngivakashe ngiye kwelelo bandla. Lisemaponya ngale phambi kwemaponya nje egethini elikhulu. Okay. Uma ukhuphuka kanje kunebandla elikhulu lapho. Ngahamba ngayo ngena lapho. Into engayibonayo lapha. Ngafika ngazijaja mina, ngazibona mina ngingedwa ngengqoke kahle impela nami ngizibona ngigqoke kahle. Ngazibona mina ngingedwa ukuthi uNkulunkulu wayethi ngigqoke njengeledi wayefuna ngigqoke kanje. Oh. Yini igama ngabona isithombe nje esihle phambi kaNkulunkulu. Bathi African Faith Mission. Okay. Bathi ka Sengwayo. Alright. Yebo. Ngizochaza kancane ngaleli abandla. Into engayibonayo nje. Omama bakhona bonke. Angeke ubona amaqaka laphandle. Oh. Ingubo zabo zinde. Ingubo zabo aziwukala umzimba. Bonke akekho noyedwa nje ozobona egqoka into emlandelayo emzimbeni. Oh yes. Ingalo zabo angeke uzibone.
long sleeve njalo nje. Impahla zabo isifuba ngeke usibone, yazi ngibe namahloni njani ngoba bese ngiqeda ku record part 3 lana. Yeah. Ngafisa ukuthi ngabe ngiqale ngaya le ngase ngijika. Because part 3 wami ingubo beyinde but isifuba sami siyabonakala kahle futhi. Ey. Yazi ngangena ngezwe ngiseneliseka ngisho ukuthi iyo le uNkulunkulu ayengibonisa yona ukuthi igqoka njengeledi. Lapha abantu bonke nje bangamaledi, ingubo zabo zila zonke ngabantu besifazana. Ufaka ishati ukopele ngisho ibutton lokugcina noma engafaka ngitie but ufake ibutton lokugcina. Enweleni lana bonke bafasa amaduku, abanye bafake ama sunhead. Ngaphansi kwamaduku wabo uyabona ukuthi akukho mqhino. Uyabona nje ukuthi ba natural. Azi nasenkonzweni ngangimenyiwe. But indlela engangiqalaza ngakhona. Ayi ngangimangele nami ngibheka isimo ngoba ayi inkonzo enjalo nambe ngiqala ukuyibona bengayazi. Bonke abantu yazi mawufika lapha ya awutshela ukuthi igqoka kanje. Ubona umumu ukuthi wonke umuntu ugqoke kanje nami kufanele ngingene kukho. Ngakubona ukuthi mhlambe thina siyaleka. Uma singavumelana sonke enkonzweni sigqoke ngalendlela akukho umuntu esingamfundisa indlela yokugqoka. Wonke umuntu uzovele azifunele yena indlela okufanele ukuthi agqoke kanjani. Amantombazana amancane nje o 13 years labo ama teenager nyana. Bonke bafaka ingubo ezinde. Angeke kwabona amaqaga ezinde bonke ngabantwana laba but bagqoka ingubo ezinde. And akusiyi uniform. Akusiyi uniform impahla zabo. Omunye nomunye ugqoka impahla yakhe. Omunye nomunye ugqoka impahla zabo. Nobuledi. Eish. Yeah. Ingane ezincane ezangabafana angaze nginake leyo even ezinkonzweni ezingabafana. Labo 6 years khuphuka ko 13 years. Bafaka amashati bonke. Ubona ukuthi abantu lento le bakhula nayo basuka nayo phansi bekhule nayo banendlela yokugqoka nje enhle. Amashati bonke ngaze ngasishaya nami ngathi yo Nkosi yami abafana bami Nkosi yami. Angaze bakuthengela ishati abalazi nje ishati emzimbeni bagqoka ama t-shirt njalo nje. Ngasho ukuthi yabona manje ngiyoqala ngifundile. Mntana maye enkonzweni ongifana uzogqoka ishati from namhlanje. Ngithenga amashati bazogqoka amashati mabe enkonzweni bebukeke kahle. Angisakhulumi ke ngobaba nje bafaka amasudu bonke bagqokile baclean bonke. Bagunda ngishintshe bagunda style baclean nje bonke. Yazi sokungathi ngangebheka umumo lapha but into mawuyibona inhle inhle kufanele sixoxe kwenzela ukuthi nabanye befunde kuyo ngoba nami ngafunda kuyo. Inhle kakhulu. Ngabheka indlela futhi abadumisa ngayo. Ayikho instrument engekhoyo lapha enkonzweni. Ayikho instrument engekhoyo. Ama instrument wonke akhona. Zikhona lezi ezithi lezi ezinhle nje ezicwebezela ezegold. Okay. Banazo kube khona amageja, kube khona ama drums, kube khona i-keyboard. Bese bona bayaziculela bayakwazi ukuziculela nje bengadlali ngisho neyodwa instrument ukuthola ama instrument becukula bebodwa. Uza ukuthi yazi bayadumisa. Bayadumisa. Beqale bedlala ama instrument banama guitar. Okay. Isiginci bedlala ama instrument. Uma bedlala ama instrument uyeza ukuthi bayadumisa. Abadansi begcwala indawo yonke ugcina ungasaqonda ukuthi ngiyenzeni kwenzakalani. No. Ukuphakama nje kuthiwa kuyagidwa yikho lapha. Bayacula. Ma kungabe kudlalwa ama instrument badlala ama instrument becula. Uza ukuthi yazi ngisuka la enkonzweni ngiba semoyeni manje yazi sengizwe ngathi ngathi ngikwenye izwe nje kodwa uzibona ukuthi ngisenkonzweni kodwa uzizwa ukuthi no man. Ngathi ngikwenye indawo engayisiyo le ngikuyo. Ngathi ngikho emhlabeni. Uza ukuthi kugcwele indumiso uzukhohlwe ngazo zonke izinto ezenzakalayo. Ngixolisa kakhulu ngi-invite to that church nama ngikhonza khona but ngangivakashile. But indlela izinto engazibona zisenziwa khona zinhle kakhulu. Angisolanga lutho ngabona kukuhle. Futhi nami la ngilungisa ngathi ngifika nje ngazibona senyingumama kufanele etshintshe egqoke ngenye indlela abe ngenye indlela. Nothando nje
bayabona ukuthi lo muntu uyaqala ukufika lapha kubingelela. Ezinye izinkonzo uyavakatsha uzuphume kungekho noyedwa kubingeleleyo, kungekho umuntu obonileyo ukuthi bekunomuntu emzini la. Yeah. Bayabingelela bekubuza uhlalaphi, uzophinda ubuye yini usivakashele. Yazi bekunikezelo liyathando nje ozwayo ukuthi la ngizizwa ngamkelekile. Hayi cha, siyabonga. Nizwileke ke baphathi balelo bandla nitholile marketing enhle emnandi futhi sakubonga nje konke lokho kuhle. Engikutholayo mina la umehluko phakathi kwelekhungani koqoka njengelady because bengilo ngiyibuza ngoba uthi konke phela kuba sengazathi mhlambe ukugqoka njengosisi mhlambe igcebhe kodwa uthi bekungaphansi kwamadolo kahle kahle kumele kuyovala namaqakala. Yebo ilady ke lelo. Yilento abantu abangayifuniki bathi awu sofuna ngiqoka njengogogo ngisasemncane mina ngisaseyang ngisafuna ukugqoka kahle manje sofuna ngifane nogogo ngigqoka izingubo ezinde manje lezi yabona ezingangibambi nasemzimbeni ngoba bona bafuna ukubambeka na yonke lento. Kodwa kufanele sehlukanise ukuthi la siya kubaba siya kuNkulunkulu siya kumdali. Yes. Siyadumisa. Siya enkosini uJesu ungayilanda sengisho nje ngingasasho asiphumeni kwakwasezulwini kancane siwe kwakwasemhlabeni. Inkosi yakho ungayilanda wena ugqoke inoma kanjani. Ungaya kuyo nje kuthiwa uyayibingelela usayibingelela nje. Ungaya kuyo ugqoke inoma kanjani. Yeah. Cha ngeke ngisho inkosi yasemdenini ngingasasho ngisho inkosi yesizwe sonke angikhulumi ngoba kuwesi fanele uguqu ungena ngale gethini ugqoke kahle futhi uvale ngisho ikhanda waqoka kahle ukubonisa ukuthi uyenkosini. Oh yes. Manje sinenkosi yethu uJesu umthethelelo wezono zethu oyinkosi ezulwini nasemhlabeni esimvumileyo sathi uyinkosi yethu. Kodwa sihamba siqoke inoma kanjani. Asimhloniphi yini yena ngoba namakhosi ethu la esiwathembile yasemhlabeni ayaguqa phambi kwakhe. Ayazi ukuthi sinoNkulunkulu. Ayamhlonipha uNkulunkulu. Yes. Kodwa thina uNkulunkulu asimhloniphi kakhulu. Kufanele ukuthi simhloniphe. Yes. Yebo. Hayi anamandla lawo masu. Iexample enhle futhi leyo yenzile ngempela kunje ngobusho nje. Ngikuphazamisileke bewusathi sisaqhubekela phambili. Yebo sizoqhubekela phambili. Sizothola incwadi uHezekiel. Ezekiel or Hezekiel 16. Ngoba ziningi izinto abantu abazikhulumileyo. Abanye bebuza ukuthi kufanele befake yini ama makeup, amacici, nama ring kanjalo. Ziningi nobucwebe nje. Bayabuza ukuthi siyenze njani. Into enzoyicacisa nje la ukuthi masithunywe uNkulunkulu ukuthi sishumayele uyasinikeza idirection la esishumayela sibhekise khona. Esishumayela sibhekise khona uyakutshela njengami mangitshelile ungitshelile ukuthi ngishumayele ezweni ngishumayele emhlabeni angishumayeli kubazalwane kuphela nakubazalwane kuyawela betshintshela abatshintsha khona ngoba sikho konke esikwaziyo. Yes. Kodwa ikakhulu kubantu abangakhonzi. Kakhulu kubantu basemhlabeni ngoba uNkulunkulu umhlaba uyawuthanda wonke akana ukuthi uyiChristian ayisiChristian. That's why yiko kufika isikhathi ukuthi noma ukwakhuleka nomuntu odakiweyo angazi bawushaba ngoba abalalela bakwazi ukumphendula ngalesi sikhathi. Ya umuntu ophuzile ngiyamazi ukuthi maye sethandaza ukhala inyembezi impela yakukhala. Uyaza thandaze. Yeah. Athandaze. Ubona ukuthi la bantu bayamazi uNkulunkulu. Yeah. Bamiyeka nje babemphika nje uzobethi singcono thina esiphuzayo. Kodwa nathi sibona bewese ngoba bayamazi uNkulunkulu. Kodwa nje babengamfuni ungathi sithandazeni bayathandaza kakhulu. Yeah. Amazwi ababekayo uma bekhuluma noNkulunkulu. Bayathandaza bayakhuluma noNkulunkulu. Yes. Okusho khona ukuthi uNkulunkulu uyasithanda sonke. uNkulunkulu uyasidinga sonke. Ufuna size kuye simqonde. Singamthandazi nje kuphela uyaunderstand ukuthi siyamthandazo. Yes. Futhi uyasizwa sonke imthandazo yethu. Siyaphuza siphuzi siwona iyasizwa imthandazo yethu.
Yathola ukuthi umuntu kudala wona unabo 10 years wona but uyaphunyuka kaboshwa eloke ephila phandle futhi nje uziphilela isoft life ngoba uyathandaza uNkulunkulu yamuzwa but into angayinanzeleliyo ukuthi akabhalwanga encwadini yokuphila. Lana masikhuluma ngokwamukela uJesu, sikhuluma ngoNkulunkulu, sikhuluma ngezulu, sikhuluma ngokubhalwa encwadini yokuphila. Ungakwenza konke ucele konke uNkulunkulu ekwenzela amafavor kuphendule, kodwa mawungabhalanga encwadini yokuphila, lana ngizobiza abantu ukuthi bebhalise encwadini yokuphila, benze kahle phambi kaNkulunkulu. So kungenzeka ukuthi ukhona oshumayile wamuza ukuthi yeka amacici yeka lokho ubeke kuleyo ndima, nami ngitsheliwe ukuthi ngishumayele kanjani. Abanye ngabalethelwa izambulo bakhona impela bangithintileyo bathi sizwe omunye ubaba umfundisi ethi noma ngingeke ngikhulume igama lakhe ngoba kakota to media kuthiwa kukhulunywa ngendaba yomuntu noNkulunkulu. So asikwazi ukuhlaziya umuntu. Kodwa sizokhuluma ngendlela enesizotha ngendlela uNkulunkulu athanda ngayo. Bethi uthe ulethelwe isambulo ngendaba yokugqoka nangendaba yokugqoka amajewelry ini zonke lezo zinto. Fanele liqonde ukuthi zikhona izinto eziyisinengiso kuNkulunkulu. Lezo kungcolisayo nezisono zonke ziyakwenza ukuthi ungangena ezulwini. Selingajaja likhulume ngenye indlela but kufanele uzibhekele wena, ufanele ngutshelwe yimi, mina vela ngibekelwa ngendabeni ukuthi ngutshele ukuthi ungenzi lokho yenza lokho. Kodwa ngizokuhlaziyela wena, uzozikhethela ukuthi uyaqhubeka ukwenza lokho awuqhubeki. Ngoba ngibeke esigabeni sokuthi njani ngihlaziye ngikubonise ngikululeke. Abanye abantu yathola umuntu ulethelwe isambulo but ubekwe endaweni yokuthi akhuze exwayise aphinda lilimukise. Wena kufanele umamele uze ukuthi lo muntu wenzani kahle kahle, uma kukhuza khuzeka, uma kuxwayisa xwayiseka, uma kulimuka ekulimukisa limuka. Kulo ohlaziyayo futhi noma engalethelwa isambulo umehlaziya mamela kahle uzuthi lo muntu uyahlaziya kudinga ukuthi mina ngizikhethele. Angeke mbuze yena ukuthi ngeke ngiqhubeke ngenze njani, but wena zikhethele. Mawuzwa kukhona okuguqukayo guquka. Bese kuba khona futhi abafundisi futhi ngoba niyasicompare, ngifuna ukuyibeka icacele indaba ukuthi ningascompare ngoba indlela esithunyelwe kizo zihlukile. Abafundisi abashumayeli njengomuntu ovangelayo ohambisa ivangeli, abafundisi bayakhona ukuhambisa ivangeli, bayakhona ukuligcina kahle, beniqinise esontweni, beliphathe kahle ezinkonzweni. Bayakhona ukuniphatha njengathi siphethwe abafundisi, asizilawuli la esikhona, simamela bona, sizwa ngabo, bangabaholi bethu basihola. Kodwa ivangeli labo liqinile kakhulu ngoba ifaith yabo inkulu kakhulu. Inkulu kakhulu ifaith yabo. So kuyenzeka ukuthi lisuke liqine kakhulu kubantu. Ngoba bajwayele ukuthi bagcina ibandla kufanele ligcine lihlanzekile, liclean, futhi bashumayela kubantu asebephendukile abasenkonzweni. Abantu enkonzweni abalethwa ngabafundisi kodwa balethwa yini ngama evangelist. Bethunywe nguNkulunkulu, ngabantu abahambisa ivangeli bethunywe nguNkulunkulu. Yikho esikhathini esiningi ngeke ubabone bephonguma nje estradini beshumayela. Abamaye estradini beshumayela ngabahambisa ivangeli esikhathini esiningi. Uma sebesenkonzweni banitshela leni ukuthi phumani li-invite abantu libuye nabantu enkonzweni. Ngoba bona baphethe izwi lokuthi belifundise enkonzweni, beligcine liqine enkonzweni. Kufana nokuthi kumanje bakhona abacelayo ukuthi siyacela ukuthi usivulele iFacebook yakho uyitshintshe ibe yipage, usivulele ku YouTube lapha usivulele nje ichannel yakho sikulandele. Ngiyajabula kakhulu, ngiyakuthokozela lokho. Kodwa into okufanele iqonde ukuthi ngihambisa ivangeli kuphela. Isiphiwo sokuphatha abantu anginaso.
Asikakafika ngazi noma uNkulunkulu sazosihlalisa esokuphatha abantu mase nginendawo yami sokufanele ngiliphathe ngilinakekele. Oh yes. Kodwa leso siphiwo asikakafiki kimi masifikile ngizokwenza lokho. Ngakwenza isiphiwo ngingenaso singakafiki ngizohluleka phambili. Ngoba amazwi okuligayida anginawo. Nginamazwi okuthi niphenduke. So ngicela ni understand ukuthi angiyali isicelo senu kodwa ngiyazazi indlela engingakhona. Angikho after business ukuthi kufanele ngivule kwami khona nizofaka iminikelo or no. Ngizoletha izwi likaNkuluNkulu nami ngingumntwana kaNkuluNkulu ngithunyiwe. Ngingumntwana kaNkuluNkulu ngibe yisiqholo ngiyathemba ukuthi nizwile ufakazi bami bokuqala labesibili. Namanje futhi kuloku buqhubeka. Azange ngibe lula ukuthi ngize mphakame ngishumayele. Ngithwale nzima. Noma sengiphaka kodwa ngiyakubonga futhi lokho ngoba nithe sengiphakama ngishumayela. Bese ngiyimi nje sengizi acceptile. Yazi sengizwa uthando likaNkuluNkulu sengilufila emzimbeni nasempilweni nasemoyeni konke. Ukuthi anything efikayo kimi noma ngabe wena uyibona incane kanjani mina ngiyibona isibusiso inkulu kimi ngiyayi appreciate ngiyayibonga ngoba bengingenayo akangithathanga nginazo izinto nginakho konke mhlawumbe kube benginakho konke yonke into ezayo bengingeke ngiyibone njengesibusiso but manje ngiyibona ngenye indlela wena sungayibona ngenye indlela encane kodwa mina ngiyibona indlela enkulu kakhulu kuyangithokozisa kakhulu lokho so bengithi ngichasise lapho ngiphinde futhi ngiyephambili kancane ukuthi when comes to isambulo umuntu mayengathi engafika kini ethi ukhuluma isambulo ukhuluma into enzima kakhulu ngoba ukhuluma into oyibonayo mina ninokuzibona izambulo ezinye ngiyazigodla ngoba kuyabe kunzima ukuthi ngizibeke kanjani ebantwini but okunye ngiyakubeka ebantwini bengikubeka even na ku Facebook kukhona okunye ngoba sikhona isambulo esike safika kimi kuthiwa like ngithathiwe bengilele ngaleso sikhathi ngithathwa ngumbono but bengihamba ngathi angazi mhlambe bekuyingilosi leyana ngoba bengibona nje ngathi kungumuntu ugqoke ingubo emhlophe ethinta phansi inyawo zakhe bengaziboni ikhanda bengaliboni but bengibona ukuthi ngihamba nomuntu wangibamba ngesandla wathi asambe ngahamba naye bengiqeda ukuphenduka 2022 bengiqeda ukushumayela I think bengifaka inshumayelo ezingu3 lapho ku Facebook yes inshumayelo yami yesi4 azange ashumayela ngakhuluma ngombono engiwubonileyo wangibamba leyo muntu wangihola ngahamba naye safika kwenye indlu mathi sifika kuleyo ndlu sathola kunobaba osidudla omnyama ohleliyo phandle wathi simdlule ubephethe izikhiye lo baba but azange sizithathe izikhiye esandleni sakhe kwathiwa izikhiye lezi ngeza lendlu lezi room by room inesikhiye sakhona asingene sangena endlini masingena endlini kuvuleka like indlu yakhona ipassage enkulu then eceleni ku right kunama rooms ku left kunama rooms wathi vula la wathi mina ngivule ngavula iroom laqala manje ngivula iroom laqala ngathola kunabantu kodwa abantu labo yababona ngathi yebo kodwa bayaphila emhlabeni kodwa bavalelwe la ngazibuza ukuthi kanjani kwenzeka kanjani ukuthi umuntu aphile emhlabeni ephinde valelwe la kodwa bayaphila emhlabeni kodwa bavalelwe la laba bantu bangabafazi emhlabeni abashadanga emhlabeni abayendanga kodwa banabafazi abayispirit bangabafazi bona abayeni babo amadoda wabo ayispirit kushuthi wawubona umama ngangibona umama kusho ukuthi banama spiritual husband abababoni abashadanga banama spiritual husband imimoya emibi efike ibe ngamadoda wabo kodwa labantu abazenzi baboshiwe la kodwa bayaphila emhlabeni bahamba labantu kodwa abakhululekanga abekho free le mimoya le ibabophile abekho free abekho right abawonanga bona abalasono kodwa le mimoya le iyabangcolisa sadlula kodwa vula leli room ngithe ngivula ngathola futhi kunabo baba abaphila leso simo
kodwa laba abantu balabafazi ama spiritual wife but bona abazazi belabafazi futhi abanabo abafazi emhlabeni kodwa bayaphila emhlabeni hayibo kodwa kulabafazi ababa nabo ababavakashelayo abangababoniyo bona kodwa bayakwazi ukuthi bayasetshenziswa abakwazi ukuphuma baboshiwe la abantu bavalelwe la sidlule siye phambili ukuthi laba bantu abangabathakathi bayathakathiswa bathakatha ngisho noma bengasathandi noma bengasathandi bayathakathiswa mina bengicabanga ukuthi abathakathi bonke mabethakatha bayathanda kufisa kwabo yokuhlela kwabo but lapha ngatshela ukuthi laba abantu bangabathakathi abanye bathunjiwe bathakatha ngisho bengasathandi bayathunywa ukuthi yenza ukuthola ukuthi umzali wakho uyakuthakatha umntana wakho uyakuthakatha akazenzi uyathunywa ukuthi yenza akazi ukuthi iphume njani kunzima ngaboniswa amaroom ngobunengi abantwana bona laba abangezwayo kodwa abantwana laba bayaphila emhlabeni but ba operatewa la bonke laba izinto zakhona zi-operatewa kulawo maroom zi-operatewa indoda lesi idlula ihleli phandle ephethe izikhiye abantwana abangezwayo abenza izinto ezibhedayo kodwa babona besenza izinto ezibhedayo ba-operatewa la imqondo wabo nje u-operatewa la bona bese beyayenza emhlabeni yazi yangiphatha kabi lento nginjalo ngisembonweni sahamba sadlula amaroom amaningi lokhu ngitshela ukuthi kuhamba njani kwenzakalane la sasafike mthese ngizofika ekugcineni azange sifike kahle kahle ekugcineni but ngangilokhu ngihamba kodwa vula leli room ngalivula kodwa sidlule uvulelele liphambili lelo lishiye livulekile uvulelele liphambili okay ngadlula ngayovula lele liphambili mangilivula wathi bheke emuva ngabheke emva wathi lele belivulekile lisavulekile na ngathi cha selivalekile bathi nguwe ke lo impilo yakho le impilo yakho uyavula uhamba kahle kakhulu uvule masuvulile masokufanele uvule phambili emva kuyavaleka wona uyavula masuvulile uyastaka lapho uvule khona uhlale usenda ukusame level kulo okuyo awukwazi ukuqhubeka mawuqhubeka uvule enye channel emuva kuyavaleka thandaza kuvuleke yonke indawo uphume la yaze ngaba nesihelo ngaba nesihawu ngezwe inhliziyo yami nje isiba nomusa ngathi ngiyacela ukuthi ngikhuleke ngiphume labantu bonke laba boshiweyo la kodwa khuleka qala manje khuleka ngathandaza ngaze ngaphapha mangithandaza ngizizwa ngithandaza ngamazwi ngicela ukuphuma nalabo bantu lapho but from there azange aqhubeka ngakhuleka nabantu abanjalo azange abakhulekisa into engayenzayo ukukhuluma ngayo lento ngase ngisho ukuthi labantu abafesana nalezo zigaba zama spiritual husband spiritual wife ezibahluphayo ngicela ukuthi senze fasting sithandazeni oh yes ngizozama ukuthi ngicela uNkulunkulu siniguide ngezwi ngangililetha izwi bakhona bangena kwikhompela baletha ama testimony futhi ukuthi basizakele kakhulu kodwa zange ngisaqhubeka zangibe nethando lakho ukuthi ngiqhubeke ngibancedise kuloko ukuthi bezinqobele ngoba ngikholelwa mina ukuthini umuntu mayezikhulekela ngokukholwa uyakhona ukuzinqobela umuntu ngingakubekanga isandla ungabekwanga isandla yes siyadinga ukuthi sincedise kodwa iBhayibheli lithi ukhona ogulayo yini makabiza amalungu ebandla emkhulekele ukhona ohluphekileyo yini makakhuleke zikhona izimo okufanele ukuthi uzikhulekele wena ngoba uhlupheka zikhona izimo zokuthi uyagula kufanele kudingeka ukhulekelwe ngabaphilayo so sikuqondene khona lokhana siqedisise ukuthi izambulo zinto enjani ukuthi uyixoxele umuntu ngendlela ofanele ukuthi uyixoxe ngakhona sometimes kuba nzima njalo ukuxoxeni kwethu kufanele angithi uyeza ukuthi sengikhulumile umbono wakho ukuthi wawunjalo mina masifika kimi kufanele ukuthi ngiyichazele abantu kufanele ngiyichaze ngendlela yokwaluleka ngiyichaze ngendlela yokuhlaziya ukuthi ngibabekele clear ukuthi lento leya injani ngibabekele kahle kodwa mawubone lo mbono ubekwe endimeni yokuthi uxwayise kufanele ubeke ngendlela yokuxwayisa njalo isambulo masilethwa kuwe uyakhona ukuthi ubone ivision ubone umbono kube ingathi ubone iTV kodwa kugcinywe ivolume wena kufanele uinterprete noma ungabuza
ngezwi ukuthi manje lo kusho ukuthini, ngicela ukuthi ungichazele kahle Nkosi, Yes. ngazi ukuthi ukwenzakalani, ukhulume izwe eli1. Okunye kufanele uzibekele wena ngendlela obona ngakhona, kufanele ukubeke kunje ngoba kunjalo. Oh yes. So sengikhulumela kulabantu abebebuza, abanye bethi akufanelanga yini sifaka ama perfume. Oh. Ngicela ukusuka kule kaHezekiel sifunda incwadi kaZaga evesini lika 7. Ngicela ukubuyela la kulofakazi oqeda ukukhuluma ngabo. Yeah. Laba angithi omama bodwa eceleni nje ubaba ubaboniswa Yeah. nobaba bodwa eceleni. Abantu ekuthiwa abanamakhosikazi, obaba abanamakhosikazi, omama abanamadoda. Yebo. Kusho- Abanye banawo amakhosikazi Okay. kodwa baphinde bebe futhi nabanye abafazi ababavakashelayo bengazi. Oh. But abaningi bakhona abagananga. And manje lama spiritual husbands nama spiritual wives ablock imishado Ablock imishado. ukuthi bekhona yeah. Yebo, ngezwe ngabo angiwabonanga wona ama spiritual husband Yeah. nama spiritual wife, but ngabona abantu abaphila emhlabeni bevalelwe emarumini, room by room, mbona ukuthi la bantu ngiyababona kodwa angibazi. Oh yes. Angibazi. So angeke sikuphike lo ukuthi umuntu ahambe umuntu ethi ubone umbono wabona ubani, kungenzeka yena uyababona abantu ebebazi, ngoba nami ngangibabona ngibona nobuso babo, ngibona ukuthi ngabantu nje impela laba. Kuthiwe hayi bakhona la bayaphila emhlabeni, but namba bavalelwe la erumini, abazani bona. Yes. Alabo bantu kodwa baserumini eli1 bahlutshwa into eyi1, bahlushwa idemon eli1. Oh yes. Lona leli nje libanikeza amadoda o elibanikeza abafazi bengazi bona. Kusho ukuhlupheka okuyi1 baboshwe endaweni eyi1, Yeah. bayenza umsebenzi ofanayo abangawazi bona behambe emhlabeni. Okay. So ngizama ukuchasisa lapho ukuthi ningadideki kakhulu lokho elihamba lisiyabuza libuze le ukuthi lo muntu simzwe sithi wena uthini. Kungenzeka sibe kwanga endaweni eyi1. Wena mamela umameli sisi bese uzijajela wena ukuthi wenza kanjani, uyangena kukho noma ungeni. Yes. Umamele futhi inkulumo zakho ukuthi ukhuluma ngokunjani, uyakhuza wenzani. Ngoba isambulo masibuya sinjalo, sibuye nevesi, asibuyi nemibhalo. Nginokusilethelwa mina, asibuyi nemibhalo. I remember ngicela ukuthi ngiqale ngikhulume ngencwadi kaZaga lana, uZaga 7. Okay. Isizwe ngendaba yeperfume. Iperfume ngisacela ungifundele yona babushabangu. uZaga 7 verse ngesilungu. Ngisabheka ivesi lana. Okay. uZaga 7 ukhuluma ngowesifazana ondindayo, umuntu wesifazana ongayiphathanga kahle, ngithi wesifazana oyiprostitute. I think kwelesilungu livele libeke nje lithi wesifazana oyi prostitute. Ngale version le ithi kimi the crafty harlot. Iqala ku verse 6. Yes, Proverbs 7. Yeah, ngicela ungifundele yona from verse 6. Okay. For at the window of my house I looked through the lattice, and saw among the simple, I perceived among the youths, a young man devoid of understanding. 8. Passing along the street near her corner, and he took the path to her house. 9. In the twilight, in the evening, in the black and dark night. 10. And there a woman met him, with the attire of a harlot and a crafty heart. Ngicela ungibambele yona leyo ku verse 10. Yes. Ethi bheka isihlangabezwa ngowesifazana, izingubo zakhe zingezesifebe, enobuqili enhlizweni yakhe. Yes. Owesifazana egqoke ingubo zesifebe. Yes. Kwenzeka ukuthi awufebi but ugqoke ingubo zesifebe. Yeah. Ucabanga ukuthi ubukeka kanjani wena phambi kaNkulunkulu? Iziphi ingubo zesifebe? Fanele ukwazi ukuhlukanisa wena self. Yes. Ukwazi ukuhlukanisa ingubo zesifebe nengubo ezingayisizo zesifebe. Oh yeah. Uzifundele yona nawe uZaga 7. Kuthiwa wesifazana wayegqoka ingubo zesifebe. Asiqhubeke sizwe ukuthi
wayengamadoda ethini yena. Verse 11. She was loud and rebellious. Her feet would not stay at home. 12. At times she was outside, at times in the open square, lurking at every corner. 13. So she caught him and kissed him. With an impudent face she said to him, I have peace offerings with me. Today I have paid my vows. 14 lawyer. 15. So I came out to meet you, diligently to seek your face, and I have found you. 16. I have spread my bed with tapestry, colored coverings of Egyptian linen. 17. I have perfumed my bed with myrrh, aloes, and cinnamon. Amen. Yeah. Cela sivambe lapho nje ukuthi ngiyenzile umbheda wami ngelineni laseGibhithe. Yes. Ngafafaza futhi ngeperfume. Akushiwo ukuthi ilineni laseGibhithe li wrong. Okay. Akushiwo ukuthi ku wrong kuyothenga ilineni eGibhithe. Ku right. But yena ulithengile elithengelani bukani ke la kungena khona impahla zamagama ukuthi umuntu yakhona ukuthi azithengele impahla yegama hayi ukuthi wrong impahla yegama. Okay. But uyisebenzisa ekuthinini. Oh. Yena ubengwakuphi lo sisokhuluma ethi ngithenge ilineni laseGibhithe. Ngokuzwa kwami mina mangimamela ngiyeza ukuthi ngathi akusimpahla zala. Khona la ezibuya khona manje sokune ndawo laba order khona impahla bathi koTemu. Ngithi ngithengile ilineni mina koTemu. Indawo ezinhle kakhulu lezo eza online. La isithenga khona impahla. Thengile ilineni lami ngalibeka embedeni. Umbheda wami emuhle. Yes. Ngiyendlele emuhle. Ngawufafaza ngeperfume. Ngize ngiqamba igama. Ukuthi perfume yakhona kuthiwa yini engifafaza. Kuya ngokuthi perfume uyisebenzisa for what reason? Oh yes. Uyisebenziselani? Uma uyisebenzisela ukuheha uyifaka ngaleyandlela. Iperfume kufanele uyispray ukuthi unukelele. Ayizigcina sinuka impela uza ukuthi manje iyanuka iperfume. Kufanele inukelele kahle nje uyizwa ukuthi iyanukelela nawe ukuthi nawe usimele kahle mawuhamba. Angithi so kuyileyo ndlela nje ukuthi zikhona izinto ezingayisisono kodwa eziholela ebantwini ukuthi begcina sebevukelwa yibufebe o sebegcina sebezisebenzisa ebufebeni lezo zinto. Ngoba mawuqhubeka ngayo ku18 lencwadi ithi woza sizanelise ngothando kuze kuse sijabule ngokuthandana. Ithi ngiqale ku16. Yes. Ithi ngendlele umbheda wami ngezindwangu zokumboza nelineni elimeshiswe nelaseGibhithe. Ngifafazile umbheda wami ngemure. Nangomhlaba nangokinamona. Imure vele ikakhulu isebenza as a perfume. I think iperfume vele ngoba sizwe eBhayibhelini la think ikhulunywe ngenye language ngoba mbona ifakwe style lana. Okay. Kufafaziwe umbheda ngeperfume. Iperfume ayikho wrong but lo mama lo seyisebenzise ngendlela wrong ukuthi ekwazi ukuheha obaba. Ekwazi ukuya ngobaba ngayo. Yes. Ilineni alikho wrong ukuthi uyangena ko Shit Street uthenga ilineni. Kodwa ku wrong ukuthi ugcina usuheha obaba ngayo leyo lineni. Ukugqoka kwakho makube ukugqoka ukuthi uhlonipheke. Yes. Ufuna ukuzimbathisa wena. Ungaqokela ukuthi kukhona ufuna ukukwenza, ufuna ukukhalisela abanye abantu ufuna ukuphathisa abanye abantu ngenhliziyo mhlawumbe ngempahla zakho. Kukhona phela uthi ufuna ukukhalisela umuntu. But ufuna ubona ukuthi impilo iyaqhubeka. Iwrong yona lento ngiyazi siyayenza ngithi. Yeah. Ukuthi ubani ngifuna abone ukuthi impilo iyaqhubeka. Qokela ukuzembathisa ube muhle nje ungabi ne pressure of anything. Yes. Ungazihluphi nje ukuthi kufanele ngithatha ama perfume abizayo ngifuna ukuthi mangifika ngale ngizwakale kahle mangingena. Bebona ukuthi hayi ngidla kahle ngine soft life no. Yeah.
usuyisebenzisa ngendlela wrong iperfume. Spray kahle nje. Yes. Izwakala kahle nje. Ngiyakuzwa. Kungabi lento ukuthi wenzela okuthile. Ukubukwa okuhlukumeza abanye abantu oku-attract omunye umuntu wenzela uhlukumeza omunye umuntu. Abone nje ukuthi ngisaphila ngiright futhi impilo ihamba kahle. Why uyenza leyo nto ukuthi omunye umuntu ezobuhlungu ngawo ukuthi impilo ihamba kahle? Yeah. Zenzele wena. So ngicela sibuyele futhi bengize lana just indaba yeperfume nje nelineni ukuthi siyenza kanjani sima sikusebenzisa masingasebenzisela ukuthi silimaza abanye abantu. Kodwa sikusebenzise njengokuba siyakusebenzisa. So akukho wrong ukuthi umuntu ethi ungayisebenzisi iperfume mawufakwe endimeni ukuthi khuza. Uzonikhuza vele ukuthi ningayisebenzisi iperfume akufanele ukuthi niyisebenzise. It's fine. Uthi akhuze nami mangibekwe endimeni ukuthi ngihlaziye I will do that. But manje angihlaziyi ngiyashumayela. Ngiyacacisa nje ukuthi mhlawumbe ningayizwa ngendlela mina engiyizwa ngakhona. Yebo. Ngoba nami bengazi ngezwe sebengitshela ukuthi siyacela ukuthi usitshele ngalezi zinto. Ngathi ngikuzwile ngabona abantu bayaphikelela sebeze bedlula u50 bekhuluma ngaleyo nto ngathi okay angikwazi ukuniphendula lonke kodwa ngizocela isikhathi ngikhulume ngakho lokho. Ngicela sifunde futhi incwadi kaHezekiel 16 kukhuluma uNkulunkulu ekhuluma nomprofeti. Okay. Inhloko yombhalo ithi umfazi ongathembekiyo. Verse 1. Verse 1 umfazi ongathembekiyo. Yes. Kuthiwa izwi likaJehova lakhuluma kimi lathi, ndodana yomuntu, yazisa iJerusalema izinengiso zalo. Ndodana yomuntu, yazisa iJerusalema izinengiso zalo. Yazisa umhlaba ububi. Angithi lingicelile ukuthi ngikhulume angazolifuna ngilekelele o ngenze njani ngizoyenza njalo. Yazisa umuntu ngezinengiso, yazisa iJerusalema ngezinengiso zalo. Khuluma uNkulunkulu ekhuluma nomprofeti. Namanje uNkulunkulu sakhuluma, ndodana yomuntu yazisa umhlaba ngezinengiso zabo. Yebo. Yazisa umhlaba. So uma umuntu sefikile kini mlalelisise. Ithi incwadi yaDeuteronomy 28 nilalele nokulalela izwi lenkosi. Yes. Nilalele nokulalela. Ulalelisise. Uyabona mase kufika ezwini lenkosi lalela ulalelisise. Ungaveli ujudge nje fast. Yes. Ungaveli usheshe futhi uphakame. Lalela ulalelisise wenze research wena wedwa nomoya ongcwele. Ngithu ngoba kuthiwa uzosifundisa konke. Uzosifundisa amaqiniso kuthiwa ngumoya weqiniso. Ungajaha ukukhuluma. Ungajaha ukukhuluma. Ufundise ukhulume ngomoya weqiniso. Asifundeni uverse 2. Uverse 3 uthi isho kanje inkosi uJehova kulo iJerusalem. Ithi ukudabuka kwakho nokuzalwa kwakho kungokwezwe laseKhenani. Uyihlo wayengumAmori nonyoko wayengumHethikazi. Ekuzaleni kwakho inkaba yakho ayinqunywanga ngosuku lokuzalwa kwakho. Awugezwanga ngamanzi ukuba uhlambuluke. Awuhlikihlwanga nakanye nangosawothi. Awusongwanga nangokusongwa. Awuhawukelwanga yiso ukuba kwenziwe lokhu kuwe. Uphathwe ngobubele. Ikhepha waphoswa endle. Lokho wanengeka ngosuku lokuzalwa kwakho. Lapho ngidlula kuwe ngikubona unqasha egazini lakho ngathi kuwe wena osegazini lakho phila. Yebo ngathi kuwe wena osegazini lakho phila. Wande njengenhlumela lasendle. Wanda, wakhula, wabukeka nokubukeka. Amabele akho aphuhla, izinwele zakho zazimilile. Kepha wawunqunu wawuze, wawungaqokanga. uNkulunkulu yakhuluma uthi ngakuthola uqeda kuzalwa, ungasulwanga nokusulwa, ungembethe, unguwe nje. Ngathi umuntu olahliweyo, kodwa ngakuthatha ngidlula ngikubona ngakuhawukela.
Asizweni ukuthi uNkulunkulu mase esehawukelile segqokisa umuntu umgqokisa ngayiphi indlela. Right. Uthi lapho ngidlula kuwe ngikubona bheka kwakuyisikhathi sakho. Isikhathi sokukuthanda ngeneka ingubo yami phezukwakho. Uthi ngakwembathisa. Ngembathisa ubunqunu bakho. Yebo ngafunga kuwe. Ngangena esivumelwaneni nawe. Isho inkosi uJehova waba ngowami. Uthi ngakuthatha ngakumbathisa ngengubo yami ngelineni lami. Ngakumbathisa. At least usufudumele manje usumbathile. Then verse 9 uthi ngakugeza ngamanzi. Ngahlanzisisa igazi lakho kuwe. Ngakugcoba ngamafutha. Ngakwembathisa imifekethiso. Ngakufaka izicathulo zesikhumba namatahasi. Uthi ngakwembathise. Ngakugqokisa ngakufaka ubucwebe. Ngakugqokisa izicathulo zesikhumba. Ileather manje ugqoka isicathulo seleather nje. Even namanje vele leather yakhawunta kakhulu. Noma ngabe ijacket noma ngabe yini. Uma kuyi leather pure leather uyazi ukuthi yabuzizwa njani. Kusho khona uNkulunkulu umuntu wayesemgqokise kahle. Semgqokisa ilineni wamgqokisa izicathulo. Asiqhubekeni sizwe azaqede umgqokisa. Uthi ngabhinqa ilineni elicolekileyo kuwe. Ngakusibekela ngosilika. Ngakuvunulisa ngezivunulo ngafaka amasongo ezandleni zakho nomnanka entanyeni yakho. Ngafaka icici emakhaleni akho namagenqeza ezindlebeni zakho nomqhele omuhle ekhanda lakho. Wawusuhlotshisiwe ngegolide nangesiliva. Isembatho sakho sasiyilineni elicolekileyo nosilika. Nemifekithiso wadla impuphu ecolekileyo nezinyosi namafutha. Wawumuhle kakhulu impela. Wahlahlamela waze wathola ubukhosi. Igama lakho laphumela ezizweni ngobuhle bakho. Ngokuba laliphelele njengemihlobiso engangiyibeke kuwe. Isho inkosi uJehova. UJehova ekhuluma la. Qeda ukugqokisa umuntu. Semgqokisile. Uze wamfaka necici emakhaleni. Ngicela ungifundele yona ngesilungu mhlawumbe izozwakala ngcono from verse 10. Okay. Athi ngifunde ke from verse 10. Yebo. I clothed you in embroidered. Okay. I clothed you in embroidered cloth and gave you sandals of budget skin. I clothed you with fine linen and covered you with silk. 11. I adorned you with ornaments, put bracelets on your wrist and a chain on your neck. 12. And I put a jewel in your nose, earrings in your ears, and a beautiful crown on your head. 13. Thus you were adorned with gold and silver, and your clothing was of fine linen, silk, and embroidered cloth. You are upholstery of fine flour, honey, and oil. You were exceedingly beautiful and succeeded to royalty. Amen. Amen. Sibambe nje lapho ukuthi uNkulunkulu wayesemgqokisile umuntu, wamfaka ama bracelets, wamfaka ama necklace, wamfaka amacici ezindlebeni, wamfaka necici emakhaleni. Bheka ukuthi muhle kanjani umuntu uma uNkulunkulu usemgqokisile. Wamgqokisa umuntu kahle. Egqokiswa nguye uNkulunkulu ngoba nguye phela okhulumayo la kumprofeti ithi isho kanje. Yes. Khulume neJerusalem, isho kanje ukhulume nabantu emhlabeni. Asiyeni ku verse 15 ngizoqhubeka. Bengifuna sifunde ngesizulu, saphinde sayifunda ngesilungu ukuthi ngoba isizulu sometimes siba nzima. But isilungu siyabeka kahle uthi bracelets, necklace, earrings, knobs. Yes. Asemakhaleni ibeke kahle nje ukuthi nizwe kahle. Then uverse 15 umuntu mase egqokisiwe mbheke ukuthi wenzani umuntu.
Ithi kepha wethemba ebuhleni bakho, wafebela igama lakho, wathululela bonke abadlulayo ubufebe bakho, baba ngobakhe. Wathatha izingutsheni zakho wazenzela izindawo eziphakemeyo ezingamagqabhagqabha, wafeba kuzo, okungazange kwenzeke nokungasoze kwenziwa. Wathatha izinto zakho ezinhle, egolideni lami, esiliveni lami, engangikunike khona, wazenzela izithombe zabesilisa, wafeba nazo. Yabona umuntu masegqoke kahle, uNkulunkulu semgqokisile semuhle ngalendlela amuhle ngayo esemakhaphile. Uqala uvukelwa ibufebe. Uyaqala uphuma ezweni uza ayezakhela yena izithombe zabesilisa. Adlale nazo ngendlela adlala ngayo, indlela yobufebe. Umuntu masemuhle kakhulu uyatshintsha isimilo. So ngesinye isikhathi kufanele libhekisise ukuthi lezi zinto ziyalingcolisa. Ziyalingcolisa lezi zinto, iqiniso lelo. Ziyasingcolisa lezo zinto ngoba uNkulunkulu naye ukwamgqokisa umuntu. But into ezenzekayo ngemva kokuba umuntu esegqokile sifaka ama-necklace semuhle ngale ndlela, umuntu waqala ukuvukelwa ibufebe. Mhlawumbe abanye abantu mabembheka uvukelwa yileyo nto. Anti yini sengikhuluma kwasempilweni manje, yini enza ukuthi mangabe bakutrainela umsebenzi othile mase kufanele uphume uye emsebenzini, uye kuma interview baku-advise ukuthi uma uya lapha ku interview ugqoka kahle nje, ungafaka ama jewelry, ungafaki kakhulu makeup. Bayenzelana ukuthi unga-attract umqhashi. Umqhashi angakubuki ngenye indlela, ekubuke njengomuntu ozofuna umsebenzi. Ngoba sekungenzeka futhi ekubuke ngendlela yothando lo uthanda kwasemhlabeni. Mhlambe yena kube nguye othi mayekubheka avukelwe ibufebe. Else futhi wena yabungazibekanga kuleyo ndima, kodwa ke izinto lezo mawuzifakile wrong. uNkulunkulu naye wabona ukuthi ngizenzile lezi zinto, ngimgqokisile umuntu. But umuntu indlela seziphatha ngayo emva kokuthi ngimgqokise akukho kuhle. Asiqhubekeni kancane lapho. Sicela kubani? Ku 17. Ku 18. Ithi wathatha izingubo zakho ezifekethisiweyo wazisibekela, wabeka amafutha ami nempepho yami phambi kwazo. Nesinkwa sami engangakunike sona, impuphu ecolekileyo namafutha nezinyosi engangikudlise khona, wakubeka phambi kwazo, kwaba yiphunga elimnandi. Kwaba njalo isho inkosi uJehova. Mase senibahle animnaka uJehova. Uthi zonke izinto engangikubusise ngazo ngikuphe zona, wazithatha wazibeka phezulu kwezithombe usikhonzele zayizithombe. Umuntu masemuhle akasamkhonza uJehova, akasabonga uJehova, but wasuka waya kuphi, wabukisa ngobuhle bakhe, wakhonza ubuhle bakhe. Waqala manje ukubeka izithixo phambi kwezinto aziphiwe nguJehova. Izibusiso uJehova kubusise ngazo, usubeka izithixo phambili. Phela kuba muhle kahle kahle ikubusiso, ngoba bakhona abanye abantu abakufisayo, mina ngingenile kikho lokho. Abakufisayo ukuthi ube nakho but ungenakho. Ufisa ukuthi ugqoke kahle kodwa ungakhoni, ungazi ukuthi ungenza njani ukuthi ugqoke kahle. But yena ukubusisile ngomsebenzi, yakwazi ukuthenga impahla zokugqoka ugqoke kahle. Mase ugqoke kahle udlala ngesibusiso sikaNkulunkulu. Usugqokela kahle nje just ukuyaheha abanye abantu. Bhekani ukuthi why uNkulunkulu ethi ungayenzi lokho, ningasayenzi lokho, ungangeni kulokho, ungena kulokho. Lekubuke kahle nje ngeso eliright elikamoya. Likuhlolisise futhi nangenyama, ukubheka ngisho nala emhlabeni ukuthi mase kubhekile emhlabeni usenze izinto ezikanje kuba njani. Kuhlalise kahle nje kuwe, ukuhlaziye nawe wedwa, ningavilaphi ukucabanga, ningavilaphi ukusebenzisa umoya ongcwele. Ukhona onathi kuthe umoya weqiniso uzosifundisa konke futhi uzosifundisa kahle. Then ithi ku verse 20 ithi wathatha amadodana akho namadodakazi akho owangizalela wona, wawahlabela zona,
ukuba adliwe, babuncane ubufebe bakho, ukuba ubulale abantwana bami unikele ngabo, ngokubadabulisa emlilweni na? Kuzo zonke izinengiso zakho nakubo bonke ubufebe bakho, awukhumbulanga izinsuku zobusha bakho, lapho wawunqunu wawuze, wawuqasha egazini lakho, wathi emva kwabo bonke ububi bakho maye kuwe, isho inkosi uJehova. Inkosi yami, phezu kwako zonke izibusisa kubusise ngazo. Wakhetha nje ukungamhloniphi. Phezu kokubusisa konke, ukubusisile eza umuntu obusisiwe esikhathini esiningi vele uyaphuma endleleni. Uthola sokunguye ophila impilo yokuzigabisa, isho njalo enye incwadi ukuthi akufanelanga sizigabise, siziphakamise. Yeah. Kufanele ukuthi sizithobe khona siyokuphakanyiswa, ngoba kuthiwa kufanele sinjani sizehlise khona siyokuphakanyiswa. Yebo. Ngoba uma uziphakamisa wena uyokuthotshiswa, uzokuyehliswa wena uNkulunkulu. Yes. So ezinye izinto kufanele sizibheke ukuthi zidalani kithi, zinomthelela muni. Kuyafana newine. Iwine siyashumayela enkonzweni ukuthi imali engaphuzwa. Kodwa khona amanye amavesi akhona eBhayibhelini alivuma iwine. Kodwa bese kuthiwa umuntu engabi isidakwa, ungabi isiminzi, ungabi isidakwa. Kodwa ukuliphuza iwine kube kungayisinkinga kukhona eBhayibhelini. Kodwa uma usiliphuzile kwenzakalani kuwe? Kuxega isimilo. Usho njalo uJesu uthi okungenayo akunankinga, kodwa okuphumayo sokungenzeka iwine lingabi inkinga malingena kuwe, ayisi problem. Kodwa izinto zenzayo eziphuma ngaphakathi kuwe masuphuza iwine zimbi, ukuxabana, ukuxokozela, ubufebe nakho konke okubi, ukuzigabisa, ukuthukana. Yeah. Ukukhuluma izinto ezimbi. Ngiyakuzwa. Ziyenzeka nje masuphuza iwine. Yikho sigqugquzela ukuthi abantu mabangaliphuzi iwine. Hayi ngoba li wrong, but likwenzisa izinto ezimbi, likwenza ukuthi ungakhona ukuziqoqa. Uxogelwe isimilo, ungabi lo muntu esimaziyo thina. Ugcina usulawulwa yilo. So nasekugqokene kunxibeni nasekuzithithivetheni indlela esizithithivetha ngayo, kuyenzeka ukuthi ugcine abantu bekubone ngenye indlela wena usungenye indlela ongahlelanga ngayo. So sidluleni lapho sibheke indlela yokugqoka kokugcina ku 1 Corinthians 11. Okay. Ku 1 Corinthians 11 sizoyifunda ndawonye no 1 Peter 3. Ngithe ngizoshumayela namhlanje ngingalethi izambulo, ngingakhulumi ngento ezinengi, ngingakhulumi ngencwadi engizilethele uNkulunkulu, kodwa ngikhulume ngencwadi elizicelileyo lina. Okay. Yeah. 1 Corinthians 11 verse 1. Imitate me just as I also imitate Christ. Yeah. Right. Verse 2. Now I praise you, brethren, that you remember me in all things and keep the traditions just as I delivered them to you. Yeah. 3. But I want you to know that the head of every man is Christ. The head of woman is man, and the head of Christ is God. 4. Every man praying or prophesying having his head covered dishonored his head. 5. But every woman who prays or prophesies with her head uncovered dishonors her head. For that is one and the same as if her head were shaved. Yebo, ngicela ukuthi sihlale enhlokweni yombhalo nje esithi head covering. Head coverings. Sihlale nje enhlokweni yombhalo kwelesizulu ithi isambatho sowesifazana enkonzweni. Ngizoyifunda njengoba injalo nami ku verse 5 nje kuphela. Okay. Ethi kepha yilona lo wesifazana osuke khuleka nokuba yiprofeti, ikhanda lakhe lingagujuzelwe, uhlazisa ikhanda lakhe ngokuba lokho kukunye nokuthi uphucile. Ngokuba uma owesifazana engagubuzele akagundwa,
Uma kuyihlazo kwesifazana ukuba agunde noma aphuce akagubuzele. Owesifazana isikhulumile incwadi ukuthi akawenzi umsebenzi wenkonzo engagubuzele. Oh yes. Akawenza umsebenzi wenkonzo engagubuzeli. Isembatho sowesifazana enkonzweni. Yes. Ekuqaleni ngikhulumile ukuthi uJesu inkosi yethu. Wenza njani mawuye enkosini? Yeah. Mawuye enkosini wenza njani? Sengisho inkosi yasemhlabeni wenza njani? Wathi moya yasezulwini ebusa ezulwini nasemhlabeni fanele wenze njani? Yes. Impendulo ayikho kimi nakuwe ikhona. Asoze ngisho ukuthi senzeni njani kodwa ke impendulo nawo nayo ukuthi mawuye enkosini nje indlela yokuqoqa kanjani. Yes. Mawuya kuBaba phela inkosi nayo inobaba. Inkosi nayo inobaba. Ubaba omkhulu kunenkosi. Yes. Yabona sinamakhosi asiphethe emhlabeni sengizixoxela nje kancane nje. Sinamakhosi asiphethe emhlabeni sinabo baba abasizalayo abasikhulisile emhlabeni. Yes. Inkosi nayo inobaba iyamhlonipha ubaba wayo. Iyamuzwa ubaba wayo. Ubaba mkhulu kakhulu kunenkosi. Ubaba uyakhona ukuyilaya inkosi. Yes. Nayo ilandela ezinyathelweni angithi ba inkosi kungasekho omkhulu kuyo kungasenayo ubaba. Inkosi ba inkosi iyodwa engasekho ubaba. NoJesu utheba inkosi ubaba besezulwini. uNkulunkulu usezulwini ungubaba. Uhlala njalo engubaba. Wenzani mawuya kuBaba? Yeah. Unless ubaba makunguye oxegisa umthetho ekhaya lakhe ukuthi ayiyenzani mathanda gqokani noma yikanjani. Ungaxega vela ikho into esizoyenza sizoxega nathi senze njengoba usikhulula ukuthi senze noma yini soyenza sikhululekile. Kodwa umthetho mawuqinile sizomhlonipha ubaba senze lokho kushiwo ngubaba. Yakuzwa. Nokushiwa inkosi. Mangiphuma endlini nje ngiyenkonzweni ngiphuma endlini ekhaya la kunobaba khona. Ngiyenkonzweni ngiyakhonza ngiyadumisa. Fanele ngiphume ngimhloniphile ubaba ngingaphumi ngimshiya ekhaya. That's why kuthiwa umuntu masekhulisha ihlahla uyaphuma kuba yedwa le ezilawule. As long as usagciniwe usasemzini wakini noma usemzini wabantu. Ulalela umthetho wakulowo muzi. Yeah. Mawuphuma yenza sure ukuthi bajabulile. Uphume kahle ngendlela ugqoke kahle uye enkonzweni. Thina ekhaya ngakithi uma siya kuBaba, ubaba osizalayo sengikhuluma ngempilo nje. Ubaba osizalayo sesengabantwana besihamba nje siyambingelela singafaki lutho ekuseni nantambama or anyway mayihambile wabuye singafakanga lutho ekhanda. Kodwa ungahamba uyogana. Ufaka ulutho noma usekhaya kini ufika ulifaka ulutho uhambe embulisa wenze konke nje awukhiphi iduku ekhanda. Oh yeah. Noma usukhulile ungangami sengikhulile sengimdala angihambi kuye ngimbingelela ngafakanga lutho ekhanda. Oh yes. Ngiyenza sure and akusimi ngedwa sengisho sonke nje. So kuNkulunkulu mawuhamba yazi ukuthi uya kuBaba. Uziphathe ngendlela oyakho ngendlela ubaba ukuphatha ngakhona omhlonipha ngakhona. Uthobeke uzithobe uthobe phambi kaNkulunkulu ngendlela othoba ngakhona mawuya kuBaba. Oh yes. Ngiyakuzwa. Kanjalo nasenkosini mawuye enkosini. Uthe manje ngithanda nizogcina imiyalo yami. Yenzani njalo. Mayethi isembatho sesifazana enkonzweni makangayenza umsebenzi wenkonzo ukuprofeta ikwenzani engafakanga lutho ekhanda engambozanga ekhanda ambanomboza. Yes. Ambanemboza. Ikhona enye but ngenxa yesikhathi sesihambile ngizofunda kancane nje ku 1 Petro 3 incwadi engizoyifunda kokugcina. Ikhona enye ku think uThessalonika ngiyilibala kancane ethi makungabi inwele ezalukiweyo futhi. Braided hair esilungu yasho nje ukuthi braided hair straight. EsiZulu nesindebele yasho futhi ukuthi makungabi inwele ezalukiweyo isembatho sesifazana mawumbatha. Oh yes.
usho ukuthi inwele mazilukiwe zirong. Noma ethazilukwe njani ezilongeze zilukiwe zirong. Kumele nje ungaluki at all. Awu, ungaluki at all. Kama nje. Mina bengiluka kakhulu futhi hayi ukuthi bengakuthandi kodwa bekuthi makune event bengenza sure. Ngoba ama event phela ahlale khona. Makune event ngenza sure ngihambe ngiyoqhina. Makudlula i-event ngiqhaqe ngoba bekungasento yami bengawuthanda umqhino bengawuhlalisa isikhathi eside. Ungahlala 1 week iphume. 1 week nje yabuhlale kakhulu. Ngiqhina isikhathi esincane bengizungiluma nje ungangiphathi kahle. Ubungiphika kahle. But bengithi ngiqhinile na ubona ukuthi umuntu uqhinile lo ubezimisela ukuyeqhina ngenza sure. Futhi sengimazi nomuntu othi ngabamba ikhanda lami elenze kahle ukuthi angethuki lutho futhi akekho umuntu ozobe eqhine njengabe emuhle njengami kulowo mcimbi. Hawu ngiyabe ngihamba phambili. Mina ngiyabe sengizibhasisile noma nabanye babesuka bezibhasisile. Nami ngisuke sengizitshelile ukuthi hayi vele ngiqhine kahle. Right ngizobukeka kahle nami njengabanye. So uNkulunkulu wangiyekisa lokho. Wathi ungasaphindi uqhine. Kodwa emva kwezwi lelo ngaphinda futhi. Ngoba phela kuphenduka kunzima. Ukuphenduka kufuna isinqumo, uthatha isinqumo. Njengamanje sengithethe isinqumo. And selokho ngathatha isinqumo sokuthi angisaqhini. Angisaphindi ngiqoka ibhlukwe. Ngizogqoka kahle. Yazi ayikho ipressure enginayo empilweni. Ngiphila nje impilo eright, angina pressure ngisho nencane nje. Makuthiwa kunaloko angisabi ngiyahamba ngiyefika makufanele ngiyefika. But angina pressure nje ezothi angiqokanga kahle ukuthi no yonke into nje ngizwa iflow. Ngizi acceptile kusho ukuthi kuqala bengazi acceptanga. Ngoba bengizwa ngine pressure ukuthi kufanele ngiyeqhina, kufanele ngibukeke kahle. Uthole ngine stress saleyo nto. Kodwa manje anginaso stress. Shuthi sengizi acceptile mina indlela engingakhona nje. Sengizibona ngiright phambi kaNkulunkulu. Unothanda uNkulunkulu. Angifuni ukungasho ukuthi muhle uNkulunkulu. Angazi uthando lwakhona ngalu beka kanjani kubantu ukuthi uNkulunkulu mase kuthanda sekuthandile. Yazi awubi ne pressure of anything. Awuzizwa uswela lutho. Sungabona abantu sebengakubona bekujaje. Bekubona ungena lutho mhlawumbe ngathi udonsa nzima. Izinto azihambi kahle kuwe. Thina sabe sifila isoft life ongeke futhi uyifanise nanoma yini wena onayo. Impilo yabuyizwa iphilo yabuyizwa nje i-right kwenele kufanele wena. Uzizwa usemuseni mani azangazi ukuthi ngayichaza kanjani ukuthi uyi-understand leyo nto leyo. Uyi-understand leyo nto ukuthi uNkulunkulu uthando yena self ngokwakhe masumazi usuhlele ethandweni lakho uyalifila uthando lwakhona. Awulikhulumi nje uyalifila. Inyembezi ziyasula uyazi uyayifila impilo le ephilwa ezulwini ngoba uthiwa intando esiyenze emhlabeni iyenziwa nasezulwini kufanele siyenze la emhlabeni nasezulwini ngoba kuthiwa ezulwini ziyosula inyembezi. Yazi uyakufila la emhlabeni ukuthi yazi inyembezi zakho ziyasuleka usesela noma zisenzeka izinto ezibuhlungu nezimbi. Ungakhala kwaleso sikhathi ngoba uzwa ipain kodwa uyashesha uyamkele. Usheshe nje inyembezi zakho zisula ukuthi no man yazi imphile enye impilo abanye abantu abangayiphiliyo. Uza umuntu ekhala ngedepression ekhala ngalokho yazi uza ukuthi mina sengadlula lapho angifili leyo nto yazi sengiright nyasazi isimo sakhona. Yazi into masudlulekiyo awusayibona ubuzima uthando likaNkulunkulu. Yazi uyibona ilula nomuntu ethu lapho umuzwe ekhala nje yabuzibuza ukhaliswa yini ngoba la kufanele yamkele nje edlule konke kunikele kuNkulunkulu aziphilela impilo njengabe ine pressure of anything. Ngizofunda kancane ku 1 Petro 3 kancane nje amavesi ambalwa. Inhloko yombhalo ithi ukuphathana kwabaganeneyo. Ithi kanjalo bafazi thobelani amadoda enu ukuze kuthi uma ekhona engakholwa yizwi azuzwe ngaphandle kwezwi ngenkambo yabafazi bawo. Ngicela libambelana ukuthi uma kukhona ongakholwayo kufanele ezuzwe ngaphandle kwezwi. Uyakwazi ukushumayela ungakuvula ngomlomo wakhuluma.
ungakhulumanga ukuthi uJesu inkosi, ungakhulumanga Yes. ngalutho. Yebo. But kuzuza omunye umuntu ngenkambo yokuhamba kwakho, ngokwenza kwakho. Yebo. Yikho okuthiwa sikwenze ukuhamba kwethu kuzuzwe abanye abantu ngokwenza kwethu, ungakhulumanga nje ivangeli. Njalo. Then uverse 2 kuthiwa azuzwe ngaphandle kwezwi ngenkambo yabafazi bawo, ebona inkambo yenu emhlophe esekwesabeni yebo ngiyaxolisa. Uverse 3 ithi ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle okwakwaluka izinwele nokufaka igolide nokugqoka izingubo, kepha makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo ohloba ngokungabhubhiyo nomoya omnene onokuthula okuyigugu phambi kukaNkulunkulu. Ngokuba akade bezihlobisa kanjalo abesifazana abangcwele abamethembayo uNkulunkulu bethobela amadoda abo. Thobe bezihlobisa kanjalo abesifazana ongcwele. Wena ungowesifazana onjani? Umuntu wesifazana ongcwele kufanele azihlobise ngokungaphakathi. Kubhaliwe la ukuthi ningazihlobisi ngokwegolide, na ukugqoka izingubo ukuthi ngigqoka ingubo ezinje ezikufashion ini, lihlobe nangamagolide, na ukwaluka izinwele ukuthi umqhino wami unje, njengoba ngiqeda ukukhuluma ngowami umqhino ukuthi ngangibona ngathi muhle ukudlula yonke imqhino ekhona noma bonke abantu beqhinile. Thayi wrong yona lento engangiyenza. Irongo leyo nto. Ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle ukuzigabisa ubuhle sikubona ngaphandle kodwa ngaphakathi yakho ibingcolile. Ngoba phela okungaphakathi yiko kungcolisayo okukhiphayo phandle. Esikubona ukubonwa ngabantu kusuka kuwe ngaphakathi enhlizweni, ngoba kuthiwa okungcolile ngosuka enhlizweni. Kusuka kuwe ngaphakathi ukungahloniphi kwakho. Yikho kungcolileyo. Umuntu uma engahloniphi uyangcola, akakwazi ukuyangena ezulwini ngoba izulu lingcwele. Liyakungcolisa. Kukhona incwadi engifunde kuqaleni Efesu 5 lithe nongcolileyo akanasabelo nefa lombuso. Kubuhlungu ungabi nesabelo nefa nombuso. Ukwenza kwenu, ukugqoka kwenu, ake ngiphinde nje uverse 4. Uthi kepha makube ngumuntu, ukuhloba kwenu makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo. Ukuhloba kwenu makube ngaphakathi. Umuntu osithekileyo wenhliziyo ohloba ngokungabhubhiyo. Komoya omnene onokuthula okuyigugu phambi kaNkulunkulu. Ukuhloba kwenu makube inhliziyo enhle nokuthula emnene enomusa enothando, kube yigugu phambi kaNkulunkulu. Ukuhloba kweqiniso. Okweqiniso okuyigugu phambi kaNkulunkulu. Thina kufanele sibe yigugu phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu abe proud ngathi. Hayi ukuthi ukuhloba kwethu kube yiloko kwenza ukuthi izwe libe proud ngawe. But akuhlobe nje ngokukaNkulunkulu ube muhle. Okunesizotha, ube yilo muntu othandwa uNkulunkulu. Ube yigugu, ube ngokhethekile kuNkulunkulu. Othandiweyo wakhe, ombiza ngothandiweyo wakhe. Inkosi yami, uthando likaNkulunkulu. Emasukwazi ukuba ngothandiweyo kaNkulunkulu. Ebengazi ukuthi kuzofika lesi sikhathi. Nami ngifile lolu thando, ngiluzwe lolu thando likaNkulunkulu angithande ngalo. Kodwa manje yazi ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyabona ukuthi yabona lamaguma asegolide. Yini imigwaqo yegolide? Amaguma akhona la sezulwini okukhulunywa ngawo kusambulo kuRevelation, incwadi neRevelation. Ngokufila kwami right now ngiyabona ukuthi hayi nami ngizogijima kuwo lamaguma lawo. Ngiyabona ukuthi indlu zejasipha lezo kukhulunywa ngazo. Hayi ngizophuma emkhukhwini. Ngizophuma emdulini leyo. Ngiyongena endlini zejasipha. Endlini ezifensi ezasezulwini. Cabanga indawo eclean nje, indawo engcwele. Yabona basikhuluma ngendawo eclean. Sikhuluma ngendawo emhlophe. Enhle angikaze ngilibone izulu. Angaze ngilethelwe nangesambulo, kodwa ngendlela okubhalwe ngakhona encwadini engcwele makuthiwa indawo ekhanyayo, umuzi okhanyayo. Khulunywa ngendawo enhle ekhazimulayo, indawo ehlala imhlophe. Enhle nje.
yazi angazi ukuthi ngithini indawo enhle yeah so lapha yana bengiqondisa babushaba ngicabanga ukuthi nami ngigcine lana bengizama ukuthi ngikhulume nabantu bakaNkuluNkulu nabantwana bakaNkuluNkulu abathandwa bakaNkuluNkulu abantu emhlabeni kaNkuluNkulu ivangeli leli ngiyacela ukuthi lingaligodli akusilo lene lo muntu wonke emhlabeni wonke umuntu emhlabeni kufanele ukuthi enze intando kaNkuluNkulu angithi singabakhe sidalwe nguye wasibeka emhlabeni kuncwadi kaMathewu 5 uMathewu 5 or 6 lapho uthi unisela wonke umuntu omubi nomuhle imvula yes izulu line wonke umuntu alime wonke umuntu edle uthi yamhlonipha okamhloniphi akanandaba ukukhombisa khona uNkulunkulu abantu yabathanda bonke masingacwayi umhlaba wakhe siwudabule ngaphakathi sithi laba babi laba bahle asihambeni siyobuya nabo labo kuthiwa babi asihambeni siyobuya nabo labo kuthiwa bahamba ngobubi yes uNkulunkulu mayethi singahambi nezifebe neziphingi usho ukuthi thina masingayenzi njengabo kodwa kuvunyelwa ukuthi uyabuya nabo bemazi uNkulunkulu batshela ukuthi izono ziyathethelelwa yeah ziyathethelelwa izono mase zithethelelwa izono niyangena ezulwini yes bese izoni asiphendukanga nje kuningi sikwenzileyo asiphendukanga nje kodwa sesiphendukile manje yes futhi ukuphenduka liqonde ukuthi ukuthatha isinqumo ungathi uphendukile ungakasithatha isinqumo uyathatha isinqumo ukuthi manje sengishiya lokho nalokho ngiyakuyeka into engithokozele kakhulu kulabantu kade bekhuluma nami bakhona abanye ngibaphendulile abanye bese ngibatshela ukuthi ngicela ukuyakhuluma ku-episode ngoba nibaningi okay kulaba kade bekhuluma nami bakhona bathe sesisiyalahla sesiyashisa omunye uze wathi ngisebenza ku beauty in so nomsebenzi ngiyawuyeka uNkulunkulu uzonginakekela uzobona ukuthi yena ungiphilisa ngayiphi indlela ngabona lo muntu uthatha isinqumo oh yeah yabona ukuthatha isinqumo esinjengaleso yes umele indlala uyeka umsebenzi okunikeza imali uthi ngizothola omunye oright angeke yes ngiya understand ngisemsebenzini mina ngikwenza but angeke ngize ngithatha abantwana bakaNkuluNkulu mina engibazi ukuthi ngabantu bakaNkuluNkulu ngiqhubeke ngiloko ngiyenza lento engiyenzayo kubo noma ngabe babhadela imali nami imali ngiyayifuna but I won't do that noma ngathi ngiqhubeke ngisemsebenzini wami sisi mina ngeke ngezwe ukuthi umuntu uthatha isinqumo esihle futhi omunye sengikhohliwe ukhona omunye ongibuze futhi ngendaba ye tattoo ngicela ukuyikhuluma nje okugcina ngeke mvule ivesi but Leviticus 19 sazi ivesi u28 or 38 lapho ekhuluma khona ukuthi singawadweba ama-tattoo wasebuza ukuthi engenza njani ku-tattoo ngoba seyidwebile yena unayo ufuna ukuthi iphume sengikhulumela kubo bonke abanalowo mbuzo ukuthi bengenza njani ku-tattoo i-tattoo mina ngazi ukuthi ikhitshwa kuphi o iyakwazi ukuphuma o ayiphumi angazi o masuyidwebile into engiyaziyo nje ukuthi uNkulunkulu ungumlilo oqothulayo le iyadinga ukuthi beyizwe babushaba ngiyazi isikhathi sihambile ngicela nje ukuyifunda iyadinga ukuthi beyizwe amaHebrew 12 evesini lika 28 no 29 nje qha okay ithi ngakho ke lokhu samkeliswa umbuso ongenakunyakaziswa masibonge ngesingamkhonza ngakho uNkulunkulu ngokumthokozisa nangokumhlonipha nangokumhlonipha nangokuthuthumela ngokuba uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo ngicela mawunayo ngazoyivulile ngifundele uverse 29 for our God is a consuming fire God is a consuming fire ungumlilo oqothulayo yes. Mawe ukuthi i-tattoo awukwazi ukuyikhipha angazi ukuthi ikhishwa kanjani mangaba iphume emzimbeni ufana nezinhlanga lezo sizifakwe kungayisintando yethu kodwa zifakwa sibancane singakwazi ukuzalela futhi singamazi uNkulunkulu noma sifakwe sesikhulile kodwa singamazi uNkulunkulu manje sesimazi ebesiya kusifike sigcatshwe ukuthala siyafaka umuthi siyakuqinisa asikwazi ukuthi zikhishwa kuphi ungazikhipha kanjani kodwa uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo ngegama lika Jesu ngokukholwa bamba lapho
usho ukuthi ngiyayiphuphisa le tattoo namhlanje. Yes. Lezi inhlanga ezifakiwe emzimbeni wami ngiyaziphuphisa ngegama lika Jesu. Yes. Igama lika Jesu lingumlilo oqothulayo. Yes. Baba qothula le tattoo, iqothule le tattoo. Uqothule lezi inhlanga ezifakiweyo kimi emzimbeni wami. Namhlanje ngiyaziqothula ngegama lakho. Ukholwe ukuthi ziqothukile ngoba yena umlilo oqothulayo. Igama lakhe liyakwazi ukuthi liqothule lezo nhlanga. Ngiyakuzwa. Uma kuyikuthi ubone ngathi ukholo lwakho lincane, hambe ecela mfundisi ngicela ungikhulekele. Uqothule le tattoo le. Yeba isoziphuma izosalibhaliwe but ayisenamandla. Usuyiphuphisile. Ayisena milingo ngoba izinhlanga leziya ezinye zinemilingo ziya operate, ezinye zikuxhumanisa nezinye izinto wena ongazazi ngeke zilitshele inyanga. Yes. Angazuthi ngithi yini ngoba ngokufunda kwami inyanga yelapha kuphela. Ithi ngangeni kukholo. But ungabona sewufaka izinhlanga no khona ukurongo. And mawufakile ungazizwa njengomuntu onileyo, njengomuntu oyisoni. Mawuyifakile ithathu uyihalela njengento enhle oyibona inhle, phela mayibuka ezabanye izinhle. Ungaziboni njengomuntu oyeqa umthetho ngoba beungakwazi. Ungaziboni njengomuntu onileyo. Buyela kuNkulunkulu, hamba kuNkulunkulu ngoba manje usukwazi. Baba ngiyayiphuphisa imisebenzi yale tattoo. Iphela amandla. Ngegama lenkosi uJesu ngiyayiphuphisa. Ngegama lenkosi uJesu ngiyaziphuphisa lezi inhlanga. Ziphela amandla zikusebenza kimi ngalesikhathi ziku-operator. Noma etha zixhunyaniswe nani. Ngeke ziyaphupha namhlanje, ngeke zisebenze. Ukhulume ngokukholwa, zithethelele izono zakho. Ngoba abanye abantu bathi ayike fana noma ngine tattoo vele kusho ngene ezulwini ngoba isabhalekile ngeke ngiyicime. Usewona nje ukuthi yazi aqinisekisa ukuthi uyawona akami until the end. Noma zibomvu ziyathethelela izono, iphuphise ngegama lika Jesu elingumlilo oqothulayo. Ngicela ukuyibamba laba kushabanga. Amen. Cha siyabonga kakhulu, kuningi nje okusherile la. Kuningi ukhulume ngowesimame kuma Proverbs Izaga 7. Wakhuluma ukuthi umuntu wesimame fanele agqoke kanjani, wakhuluma wamenshina indaba yokuthi ungathi mawuthenga impahla zamalebuli uzigqokele uyithengele ukuthi wena ufuna mhlawumbe attract abantu, ukubukwa yonke into noma ukugcwalisela abantu. But nayindaba engifuna ukuya kuyo ke ngicela nje uma ngiyangivumela ngithi uku-eda kancane kulokho kushilo. Mina ngiya-eda, akukho engikususayo kodwa ngiya-eda kulokho kushilo. Uthe wena embonweni uyahamba nama room kunabantu abavalelwe kula ma room angithi. Right. Ithi-ke la kuyo le ncwadi lo oyifundile akukho engigrabhayo ngiya-eda nje. Ezekiel 16 uverse 6 wakhona ithi, and when I passed by you and saw you struggling in your own blood. Angithi manje uNkulunkulu bekubonisa abantu khona manje ubukhuluma nabo laba abantu laba ade beboshiwe kulezi zindlu lezi ziningi. Abantu baboshiwe, many of them they are struggling. Kunzima ngempela, umuntu yasho nawe uthi ngidonsa kanzima. Okwakhuluma indaba yokuthi ufike uvula umnyango mawuthi yovula omunye loyana usuvalekile. Yabona nje umuntu yastruggle nje lapha egazini kunzima. Ithi angithi ke manje njoba nje uyishare uNkulunkulu ufuna ukuzobonisa abantu ukuthi njengoba uzwa le message wena omamele, wena futhi ozokholwa, uNkulunkulu uthi hayi ukuthi angikuboni, ngiyabona but futhi nginayo isolution. Bese ithi I said to you in your blood live. uNkulunkulu uthi nje kuwena phila. Then sekusele kuwena ke wena ke ostrugglayo egazini lakho noma ngabe ubhekane nabuphi ubunzima, uthi uNkulunkulu kwena phila. Amen. Yileyo nje message nje ngithi angithi uku-eda la. Uma ngabe ethi uNkulunkulu phila, yes I said to you in your blood live. Egazini lakho phila. 7 I made you I made you thrive like a plant in the field and you grew, matured and became very beautiful. Okay, ngifuna ukuyijumpa le just nje ukusave isikhathi. Verse 9.
njengobuzwa nje sikhuluma ngiyawajumpa nje la amanye ngoba sesiseva nje isikhathi. Ithi ku verse 9, then I washed you in water. Njengobuzwa lelizwi silishumayela uthi uNkulunkulu ngikugezile ngamanzi noma emanzini or ngamanzi. Njengoba ekugeza nje ngamanzi izwi. Yabona nje abantu bawosizakala njengoba ukhuluma ngama-tattoo. Bawogezwa izwi phela. Yebo i-tattoo mhlawumbe ayisaphumi kodwa uyizwi lo mgezo umuntu njengoba isho nje la ku verse 9 ukuthi then I washed you with water. Yes, I thoroughly washed off your blood and I anointed you with oil. Yabona kuma ngabe uNkulunkulu esekugeze ngezwi uthi ngizophinde futhi ngik-anointe nge-oil ngigcoba nge-oil uthi uNkulunkulu ke manje ngizokwenza njani ngizokupha umoya oyingcwele oyi-anointing and futhi oyi-oil kuwena ofuna ukuphenduka. Manje sengikhuluma nomuntu othi ngizwile konke obukade ukusho sisuvuyani manje ngifuna ukuphenduka uthi uNkulunkulu uzokugeza ngezwi uthi futhi uzok-anointa nge-oil kusho ukuthi uzokupha umoya oyingcwele. Bese ithi ku-10 I clothed you in embroidered cloth and gave you sandals of budget skin and okay I clothed you with fine linen and covered you with silk. Ngiyivala khona la umethi uNkulunkulu uyokugqokisa futhi ngale ngubo lena yelineni njengoba bewusha ngithi mina ngiya-eda ngisosilutho umethi uyokugqokisa ngale ngubo leni nena kufake nama-sandals uNkulunkulu ushilo wathi uNkulunkulu uyasigqokisa. Angithi manje ngezwi uyageza mayiqeda ukugeza akuphe i-anointing oil. Kushuthi manje uNkulunkulu owenza yonke lento le ukugcwalisa ngomoya engcwele. Manje ngoba usugcwele umoya engcwele akufanelanga uhambe unqunu. uNkulunkulu akabafuni abantu abanqunu nabagqoka impahla ezimbi. Then uNkulunkulu bese kugqokisa lezi zakhe ke manje ingubo. Lezi zakhe ke manje ingubo aphinda kufake nama sandals for protection. Kushuthi manje uhamba usuphelele usunoNkulunkulu. Wena obuzwa engathi nawe ungathi ngomunye womuntu ovaleleke kulezi zindlu uzwa ngazathi uSathane ukuvalele awukwazi ukuphuma awukwazi ukuphumelela awukwazi ukwenza lutho uthi uNkulunkulu ngiyakubona njengoba ngidlula nje lana ngiyakubona yasokola egazini kodwa ngithi kuwena phila. Mangabe uthi uyakholwa ukuthi ufuna ukuphila uNkulunkulu uzokwenzeka uyoqashuka uyophuma ngaphandle uze nawe kwabaphilayo. Ngivala nje ngalawo mazwi ke mina ngathi noma khona sekuvukile ukugcina amazokuvalelisa kuwena. Ngiyabonga babushabangu ukugcwalise lapha ngiyethemba ukuthi bazozwa kahle kakhulu. Ngiyabonga semoyeni oyi1 impela ngoba ugcwalisa kuloko kuseleyo bakithi abantu bakaNkulunkulu bayahlupheka bathunjiwe laphandle basebenza ngisho bengasathanda bonke labantu abazenzi bathunjiwe. Sizongena kukho kwelinye ilanga ukuthi umuntu uphunyuka kanjani uphuma kanjani ekuthunjweni uyenza kanjani uphuma kanjani kuloko sazongena kukho hayi namhlanje. Ngigoqele nje indaba yokugqoka leyana ukuthi nikuzwe kahle ukuthi lezi zinto besikhuluma ngazo zonke ngamafitshane nje ngathi mase uzihlaziyela wena wedwa ngathi noma umufuna ukuthi uyibheke lento le ukuthi njani bogqoka i-all white nje wedwa ugqoka i-all white uzihambele usuku lonke nje ugqoka i-all white ubone ukuthi uzobuhamba endaweni enjani uhlala endaweni enjani usima kanjani la oma khona uma endaweni enjani futhi uzobona ukuthi esikhathini esiningi uyabulokhu uzinakekela mani uzinakekela kungenxa yani yento oyigqokileyo ukuthi ugqoke i-all white kunokugqoka futhi njengoba incwadi ikhulumile lokho yakuthiwa kuZaga 7 ukuthi kunempahla zesifebe ubheke indlela nje yabu actor ngakhona nendlela nje yabu ungakhona nabantu abakubingelelayo ukuthi mabe kubingelela kanjani nokuthi mabe kubingelela uresponda njani uzobona ukuthi lento le ikhona ukugqoka iaccount futhi then ngizocela ukuyivala nje ngo 1 Petro 3 ngizoyifunda isoze ngichasise ngoba iclear. Just ngifuna ukuthi abantu bezizwele bona bodwa besizwa ngezwi elikhulunywa encwadini 1 Petro 3 inhloko yendaba ethi ukubuya kwenkosi. uPetro mayikhuluma uthini? Uthi lencwadi bathandekayo ngivala ngayo lencwadi nayo. Ithi lencwadi bathandekayo iyahambisana futhi nalokho besikukhuluma.
Ithi lencwadi bathandekayo isingeyesibili engililobele yona. Engivusa ngazo ingqondo yenu. Ziyavuswa ingqondo yenu. Cela libeke indlebe nilalele kahle. Emhlophe ngokunikhumbuza ukuze nikhumbula amazwi ayashunyayelwa phambili. Yibo abaprofeti nomyalo wenkosi nomsindisi owashunyayelwa ngabapostoli benu. Yes. Nazi kuqala lokhu ukuthi ngezinsuku zokugcina kuyakufika abahleka usulu. Yes. Kuyakufika abahleki abahleka usulu. Behamba ngenkanuko zabo. Bethi siphi isithembiso sokufika kwakhe na? Ngokuba kuselokhu obaba balala. Konke kume kunjalo. Njengakwasekuqaleni kokudalwa. Ngokuba bathanda ukukhohlwa lokhu ukuthi kwaphakade izulu lalikhona kanye nomhlaba owavela emanzini nangawo amanzi umi ngezwi likaNkulunkulu. Okwathi ngawo izwi elalikhona labhubha ngokukhukhula kwamanzi. Yes. Kuthiwa kuzofika abahleki abahleka usulu. Belihleka belihleka ubuyelele ngasho kanjalo. O ngithi belihleka ubuyelele belihleka ngathi aliphilanga kahle engqondweni. Yeah. Yeah. Engathi awukho right nokuhlanyanyana bethi liyabhayiza lena. Belihleka bethi li brainwashed. Ngensuku zokugcina bakhona bazotsho njalo bethi bani ni brainwashiwe lina. Bazobelitshela bethi selokhu kwadala umhlaba wama kanje nabokhulu obabomkhulu nabokhokho bakushiya kunje namanje kusenjalo. Kulokhu kumi kunjalo akutshintshanga lutho. uPetro umesephendula ku verse 8 loke eqhubeke ekhuluma uthi mabe sitsho njalo kini uthi kodwa bathandekayo mani ngakhohlwa lento inye yokuthi kuyo inkosi bathandekayo mani ngakhohlwa lokhu ukuthi kuyo inkosi usuku lunye lunjengeminyaka eyinkulungwane usuku olulodwa nje lufana ne1000 years nokuthi iminyaka eyinkulungwane injengosuku lunye lingakhohlwa lokhu ukuthi usuku oluyi1 lufana ne1000 years yeah 1000 years yefana nosuku lunye kuNkulunkulu. Uverse 9 yaqhubeka futhi yalikhumbuza ukuthi lingakhohlwa lokhu ukuthi inkosi ayilibali ngesithembiso sayo njengalokho abanye bathi kungulibala kephi yanibekezelela ukuthi niphenduke yanibekezelela ukuthi nilunge yeah ayilibalanga inkosi kodwa isanibekezelela ayithandi ukuthi nibhubhe namunye isho njalo incwadi kodwa ukuba lonke niphenduke yanibekezela ayifuni kube noyedwa ofayo afuni kube noyedwa esihogweni kodwa yanibekezelela ukuthi niphenduke so ungazijaji wena ukuthi mina ngoba ngisebenza lo msebenzi noma ngiyenza ngiwona ngisenza kanje ngibheda kanje yazi ukuthi uNkulunkulu yanibekezelela yes ngoba ufuna kuphenduke wonke umuntu kafuni ukubhubhe namunye ishila incwadi iyasho la ku verse 9 uthi kepha iyanibekezelela ingathandi kuba kubhubhe namunye kodwa ukuba bonke beze kuphendukeni no matter wenzeni uNkulunkulu yanibekezelela ufuna niphenduke naleyo thathiyo nayo leyo sokungenzeka uyehlule ukuyicima ovela icima ngazi kodwa mayisehlula yazi ukuthi uNkulunkulu vele ubekulindela ukuthi uphenduke unjalo unayo ibibekezelela lini ukuthi nigcine niphenduka kuphela sewuphendukile manje yamkela uJesu njengenkosi nomsindisi usindise yebo ngizoyiphetha la ku verse 9 ngoba sengishilo nje ukuthi uNkulunkulu uyanibekezelela ayithandi ukuthi kubhubhe namunye lonke phendukani senembusweni wezulu ngoba ubekelwe thina uthiwa ikhaya linezindlu eziningi futhi engithanda khona ukuthi kuthiwa izitalada zakhona ngezegolide izindlu ngezejasipha inyembezi ziyosula akunasizi akunakuhlupheka bese kukhulunywa futhi kuthiwa nokuhlupheka esikuhluphekayo la emhlabeni akufaniswa nenkazimulo sezulwini ungawari ngalutho
akufaniswa nenkazimulo sezulwini konke ukuthathe ukubeke kuNkulunkulu. Yes. Sengiphetha bengicela ukuthi ngilimeme futhi nge31 zika December sizobe sikobulawayo laphayana sithandaza nje just sithandaza sihlangene singabakhulekayo singabantwana bakaNkulunkulu yakhonza ukhonzi. Okay. Siyakumema ukhonza lephi bandla sikhethe ukuthi liphi bandla. Ukhona umzalwane la umlandeli weKota to Media osibekela indawo ukuthi sihambe siyodumisa silapho. Sizobona khona nathi ukuthi indawo ngenjani. Usibekela indawo ucelile nje ukuthi wonke umuntu ozizwe khululekile ofisa ukuya lapho nge31 zika December kuzobe kukobulawayo eKhilani. Kuthiwa iLona Road. Okay. eKhilani kobulawayo eZimbabwe. nge31 mkhule kuzoqala ngo8 ebusuku eZimbabwe. Akukhethelekile ukuthi ukhonza kuyiphi inkonzo. Okay. Uyoqala ngo8 ebusuku uyophela ekuseni makusisa ngo6. Oh. So wonke umuntu oseduze uinvited Yes. mangabe indawo yakho incane thembisile ukuthi uzofaka itende. Oh. So wonke umuntu azizwe khululekile ukuthi efike kule ndawo siyobamba umkhuleko. Hayi ukuthi mhlambe kuanda isonto elithile o isonto elithile kodwa siyazi ukuthi abafundisi bazobe bekhona abazosikhokelela umkhuleko. Bazobe bekhona abafundisi sizobathola noma kanjani. Oh, yes. Futhi khona la mhlawumbe kubalandeli beKota to Media. Ngoba lapha kusasengumuntu ohlelileyo nje ofuna ukuzwa izwi likaNkulunkulu kahle, ofuna ukuthi silale sithandaze endaweni yakhe le ayihlelileyo. Yes. Kodwa akukho okuhlelileyo ngokuhamba kwebandla nongokwenza kwebandla ukuthi mase sihlangene kuzoyenziwa kanjani. Okay. Kodwa kuyohlelwa uNkulunkulu ezulwini nabafundisi abazobe khona ngaleso sikhathi. Oh, yes. Siyanicela ukuthi nibe khona. Ofuna ukuba khona ngathatha inamba yami ngithinte ngizoxhumana naye ngimnikeze iaddress epheleleyo. Okay. Asithandanga ukuthi sifake iphelele lana ngenxa ukuthi lento recordwa la iyohlala iminyaka neminyaka. Lizobe lisabambe iaddress yakudala but silinikezile istrata nendawo ukuthi kuseKhilani sizohlangana khona nami ngizoba ngikhona. Seku transport yonke nje se right. Okay. Siyohlangana khona 31 December 2024 sesingena ku 2025 kiyosa sikhuleka khona. Ngiyabonga. Amen. Siyabonga for more info bazothinta wena nakuthi nje kuma register ukuthi bangaka abantu abezayo khona bezolongisa ithende mhlawumbe kumele libe likhulu. Umuntu ashe alokho ephakamisa isandla nje thento maduba athi nami ngikhona. Khona kuzolokho ukuprepare. Kulungile siyabonga. Mawungakamamukeli uJesu abe inkosi nomsindisi angazobulindeni zobuthi wena ufuna kuphi ukuthula. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho ngeke uze uyisole. uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya eindaweni zonke. Gama lami ngumduduzi ngakashaba ngasiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen. Amen.